bazalwane ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Namhlanje bazalwane soba nesifundo nje sibalekile kakhulu. Ngifisa sibuke izinto ezintathu. Ngifisa sibuke ukuvalwa komusa. Kubalekile ukuthi siqonde bazalwane ukuvalwa komusa ngoba umusa uNkulunkulu awuvulanga wena phakade. Yabo. And ngifisa sibuke futhi okwesibili ukuthi ukuvalwa komusa sekusondele sizobuka izinto ezenzakalayo la emhlabeni eziveza ukuthi ukuvalwa komusa sekusondele bazalwane. And then ekugcineni sizobuka ukuthi singazilungisela kanjani for ukubuya kaJesu ngoba ngiyakholwa ngenhliziyo yami yonke bazalwane ukuthi uJesu usemnyango, uJesu ubuya kwakhe sekuseduze kakhulu. And lento engiyikhulumayo akuyona inganekwane ngoba usitshelile uJesu ukuthi singazi ngempela mase kusondele ukubuya kwakhe. Uma ufunda incwadi uMateyu 24 kuverse 33 ukuthi manibuka lezi zinto yazini ukuthi sekuseduze futhi kunjani kusemnyango. Sayezilona bazalwane, so ukuthi uJesu kunezinto singathi masiyibona sazi, hayi ukuthi siqaphela kahle ukuthi iqaphelani noma ucabangani ukuthi yazini. So it's possible ukwazi bazalwane ngokusizwa yizwi likaNkulunkulu nomoya oyingcwele. Kuyazwakala bazalwane, and ngiyasho bazalwane ngoba ngiyazi angicabangi ngokubuka izwi nezinto ezenzakalayo around thina ukuthi ngempela ukubuya kaJesu kuseduze bazalwane. Inkosi yasilengela esiphambanweni iyabuya masinya. Kumele sizilungiselele thina. Kumele sithi ke manje ngempela ukuqhela kwizinto zomhlaba silungiselele ukubuya kukaJesu. uJesu uyasithanda bazalwane. Akekho umuntu ofisa sisinde njengoJesu. Akekho umuntu ongakhokha njengoba uJesu asikhokhele bazalwane insindiso yethu. Insindiso yethu iyamangalisa bazalwane. Indlela ekhokhelwe ngayo lithi iBhayibhile asithengwanga ngegolide nangesiliva. Ithi kodwa sithengwe ngegazi lewundlu bazalwane. Bekuyoba lula kuNkulunkulu ukuthi asithenge ngegolide nesiliva. Ngoba uNkulunkulu negolide eliningi. Siyabona lento bazalwane nesiliva eliningi. Kodwa uNkulunkulu wasinikeza indodana yakhe kuphela kwayo. Lisho kanjalo iBhayibhile. uJesu iyona is the only thing uNkulunkulu anayo iyodwa kuphela. Zonke ezinye izinto uNkulunkulu unazo ziningi. Siyabona leyo nto. Kodwa the only thing anayo iyodwa nje kuphela uJesu wayinikela. uNkulunkulu wayinikela. Enikela ngoJesu. So bazalwane liyamangalisa ngempela uthando izulu lisithanda ngayo. So ngathi singaqaphela njengoba sifunda nje ngokuvalwa komusa ukuthi ungasivaleli ngoba sithengiwe ngegazi bazalwane. Sithengiwe, singazivaleli thina ngomusa. Now kunento engifisa siyibuke bazalwane, but mhlambe phambi kwaloko ake sithi ukuvula ngomkhuleko. Nkosi inothando limangalisa kakhulu, siyazithoba phambi kwakho ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyacela Nkosi yezulu esifunda ilizwi lakho, umoya wakho oyingcwele usicacisele Nkosi yonke into. Siphila Nkosi exesheni lokugqibela apho Nkosi uSathane ezamayo ukuzivala ingqondo zabantu ba Nkosi banganaki izinto zikamoya kude kuba Nkosi ixesha seliphelile. Lithi ilizwi lakho Nkosi uyasinxusela. Kodwa xa sifunda incwadi kaLuka chapter 13 sibona Nkosi isibonelo somuntu Nkosi enxusela isivini esingatheli izithelo. Siyabona ba akanxusi unaphakade. Lithi izwi lakho Nkosi unxusa anxuse kodwa kufika ixesha apho Nkosi xa singatheli isithelo siyanqunywa. Ndiyacela Nkosi yezulu ucela sincede kungafiki ngesilo xesha ba siyanqunywa singancedakalanga. Please Nkosi cela uxolele izono zethu kuze ngabikho into esitha ngocommunication evele ezulwini kuze singayifumani. Cela unincede Nkosi manje ngumntwana kakhulu ndikwazi Nkosi ukuthetha izinto ofuna abantwana bakho basife. Konke Nkosi siyacela ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bazalwane asile incwadi kaHagayi. Kunento engifisa siyibuke incwadi kaHagayi. Incwadi kaHagayi lapha phambili nje modlula kwincwadi zoDaniel after uZefaniah. Ku chapter 1 engifisa siyifunde bazalwane. So namhlanje sizofunda ukuvalwa komusa, sifunde bazalwane sibuke ukuthi ukuvalwa komusa sekuseduze, and then ekugcineni sizobuka ukuthi yini kunento eyodwa. Ziningi izinto ezisilekelelayo bazalwane, but kunento eyodwa uNkulunkulu ayivezile izwini lakhe athe mawenza le nakanjani isono siyanqobeka selahlekelwa ngamandla.
and ngifisa siyibuke leyo nto bazalwane ngempela ngoba usathane wenzile ngendlela eyiningi kuyisitha lento singayiboni singayazi, and that is the most important part yalesifundo lesi. Sibuka ukuthi yeyiphi lento eyodwa esithi masiyenza bazalwane isono silahlekelwa ngamandla, because sonke siyadinga usinqoba isono. Asikwazi bazalwane ukuthi sibe sibovu isono kodwa sizitshene ukuthi sizongena kulo masango wezulu. Akwenzeki bazalwane. Mofunda kumaHebheru 12 verse 14 lithi iBhayibheli funa ukuthula kunawo wonke umuntu kunye nobungcwele. Ngaphandle kwakho akekho umuntu oyombona ubani uNkulunkulu. So ngaphandle kobungcwele akekho umuntu oyombona uNkulunkulu. Siyabona bazalwane. So into ebalekile ukuthi sibe nobungcwele. Kodwa sikwazi ukuyitholela ngokwethu. Ilento engifuna sibuye ekugcineni masiyenzile le nto bazalwane siyibheka ekugcineni siyasinda ngempela. Uthi umuntu sewuvala sibe vele sesiready. Siyibona leyo nto. Asifunde noHagayi. Ithi iBhayibheli usho kanje uJehova Sibawuthi uthi labantu bathi akukabi yisikhathi sokuza, isikhathi sokwakha indlu kaJehova. Kwase kufika izwi likaJehova ngoHagayi umprofeti lathi kuyisikhathi sokuba nihlale ezindlini zenu ezembeziweyo, lendlu iseyize na. Nabazalwane ngifisa ukunika i-background yalento esiyifundayo kaHagayi. Ngesikhathi amaSirayeli ethunjiwe ayeBhabheli, uNkulunkulu wayekhulumile ngomlomo kaJeremiah umprofeti. Mawufunda incwadi kaJeremiah chapter 29 kusela ku verse 10 verse 12 ukuthi isikhathi abazosihlala eBhabheli ngu-70 years abese uNkulunkulu ayabakhulula. Siyibona leyo nto mawufunda futhi incwadi ka-Isaiah chapter 44 ukusukela ngicabanga ukuthi ku verse 26 yako 28 kanje uyathola lapho ukuthi uNkulunkulu uze asho ngisho nenkosi azoyisebenzisa uCyrus azoyisebenzisa ukuthi ikhulule amaSirayeli. Mawufunda from chapter 45 ka-Isaiah from verse 1 uqhubeka nayo uyathola ngisho batshela ngisho nendlela uCyrus azongena ngayo eBhabhiloni. Seyizolweni bazalwane. So ama-signs ayemaningi uNkulunkulu abanikezile abazobona ngawo mase kufike isikhathi sokuthi bakhululwe bayokwakha iJerusalem. And ngempela bazalwane lithi iBhayibheli mawufunda incwadi kaDaniel chapter 9 ukuthi uDaniel wabona ngokweminyaka ebhalwe kwincwadi kaJeremiah umprofeti ukuthi ngempela isikhathi seseduze ngoku-70 years kwawubhaliwe kase kusondele ukuthi uphele. So wabona ngaloko number 1 ukuthi isikhathi seseduze ukuthi bakhululwe. And then weza uDaniel ukuthi kunenkosi ethiwa nguCyrus, nayi le nkosi uCyrus izohlasela iBhabhiloni. Yile nkosi wayifundile ngayo encwadini kaIsaiah ukuthi le nkosi le yiyona ezenqoba iBhabhiloni, mase inqobile futhi iyona ezokhulula abantwana bakaNkulunkulu. Lento yayilotshwe kwincwadi kaIsaiah engakazala nokuzala uCyrus kodwa uNkulunkulu wambiza ngegama. So mase izo zonke lezi zinto uDaniel uyabona ukuthi isikhathi sesiseduze. Bakhona babehlakaniphile ngaleso sikhathi eBhabhiloni bezifunda iprofethi bebona isikhathi seduze, and ngempela bazalwane bagqugquzelana ukuthi isikhathi sethu sokukhululwa eBhabhiloni sesifikile sesiseduze. Asingabi safocusa manje kwizinto zaseBhabhiloni. Ekuqaleni befika eBhabhiloni wayethe uNkulunkulu hlalani nakhe nitshale nisazohlala isikhathi eside, but manje ezibebuka izikhathi bayabona ukuthi cha isikhathi sethu sokuphuma sesiseduze. Asingabi sakha nokwakha ngoba awubuke bazalwane sekusele mhlambe 2 years ukuthi uphume eBhabhiloni uthi uyaqala kodwa lapho sona sokufaka triple story mansion. Uyabuka ukuthi mase kufika isikhathi ukuthi niphume kuzoba nzima ukuthi uphume ushile mansion le. So ubungozi bongayifunda iprofeti bulapho bazalwane. And ngempela Cyrus wayinqoba iBhabhiloni. Cyrus wakhuluma mawufunda incwadi kaEzra. Lokho nje ngizokuxoxa angizofunda amanye amavesi. Mawufunda kodwa incwadi kaEzra chapter 1 uyathola lapho umbiko ovela kwinkosi uCyrus ize isho nokuthi ithunywe uNkulunkulu ukuthi yakhe ikhulula abantu bakaNkulunkulu bayokwakha itempeli kaNkulunkulu eJerusalem. Inkosi bazalwane yabeka leyo decree leyo yazi yabanikeza nemali ezobasiza bazalwane ukuthi bakhe. Zonke lezi zinto zenzeka bakhululwa bahamba kodwa bahamba abancane bambalwa. Abaningi bazalwane
basale eBhabhiloni. Why? Ngoba ngesikhathi kusondele insuku zokukhululwa kwabo babebhizi befocus into zaseBhabhiloni, befunda imfundo yaseBhabhiloni, besakha eBhabhiloni, betshala eBhabhiloni. Ucabange sewusebenza isikhathi eside kanje utshala eBhabhiloni, sekuthiwa manje phuma. Naw kodwa seyabona hawo nazi izithelo zakho seziyakhula manje sewuzovuna udayisa uthola imali. Nangomunye amabhizinisi wakhe yaqhakaza eBhabhiloni, nangomunye umuzi wakhe omkhulu eBhabhiloni, nangomunye seyizothola iPhD yaseBhabhiloni. Uyabona le PhD le Jerusalem ngeke basasebenza. So kwaba nzima ukuthi abaningi baphume eBhabhiloni ngoba iziprofethi eziveza izikhathi babengayifundi. So babonanga ukuthi manje bazalwane isikhathi sokuphuma sesisondele, so asingafocus eBhabhiloni. And ngenxa yokuthi bafocusa kuyona iBhabhiloni yaba yigugu einhliziyweni zabo, kwabanzima ukuphuma bazalwane. And labo sebephumile ke manje, khona baphuma ngempela. Masebephumile sebeqala ukwakha indlu kaNkulunkulu eBhabhiloni. Mawufunda incwadi kaEzra uyayithola le ndaba. Bahamba ngobunzima bazalwane ngoba khona abantu babebahlupha bezama ukuthi babavimbe bangayakhi itempeli kaNkulunkulu. And ngenxa yobunzima bakuthola kwaze kwaba khona nenkosi eyikhona lapho ngingathini kumbuso Middle Persian Empire eyabavimba ukuthi bakhe. So uCyrus wabakhona ngempela uyena wabakhulula. Emva kaCyrus kaba ingane kaCyrus ekuthiwa uCambyses. And emva kaCambyses kwaba khona enye inkosi ekuthiwa nguFalse Smedis. Ulo ofunda ngaye manje la incwadi kaEzra ekuthiwa Ahasuerus. Uyena wabavimba ukuthi bakhe wabamisa ukuthi bangakhi nokwakha. Bahlupheka bazalwane. Now yilapho ke masebebona lobunzima basho lamazwi ala kwincwadi kaHagai chapter 1 ku verse 2. Lana abantu uNkulunkulu otshena uHagai uthi usho kanje uJehova Sebawothi uthi labantu bathi akukabi yisikhathi sokuza, isikhathi sokwakha indlu kaJehova. Sayezwani bazalwane? So abantu yize sebebone wonke lama signs ayesenzeka phambi kwamehlo abo, kodwa ngenxa yobunzima abahlangabezana nabo masebezama ukwenza lento uNkulunkulu athe kumele bayenze mabebona lama signs, bagcina sebengabaza lama signs abawabonile bathi engathi akakabi isikhathi yazi. Seyibona bazalwane, nanamhlanje ke uNkulunkulu lamazwi ayakhuluma bazalwane. Izimpawu zesikhathi siyibonile. iBhayibheli incwadi kaMateyu 24 ku verse 7 liyakhuluma ngezinto ezizokwenzeka just before uJesu abuye. Liyasho ukuthi bazalwane isizwe sevule esinye isizwe, umbuso uvule omunye umbuso. Kwelesingesi King James version lize lithi kuzoba khona nobhubhane. Seyizolona bazalwane uzogcwala umhlaba wonke. Lithi kuba khona ukushintsha kwezimo zezulu umhlaba wonke, lapho ukuzamazama komhlaba. Siyibona leyo nto. Kuba khona futhi nendlala. And then athi uJesu verse 8 konke lokhu ukuqala kwani kwemihele. And then ku verse 9 athi lapho bayakunikhaphela osizini banibulale, niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Kuyazwakala? So uJesu uqala asitshela ukuthi ku verse 7 uthi nizobona ngobhubhane, nizobona futhi nangendlala, nizobona futhi nangokushintsha kwezimo, climate change, izimo zezulu. And bazalwane sesizibonile lezi zinto, ubhubhane sikubonile, climate change ikhulunywa ngayo njalo. And ku Luke 17 verse 28 uyakhuluma uJesu ukuthi just before abuye umhlaba uzobe ukulesimo iSodom lalekusona phambi ukuthi libhujiswe. Yesiphi leso simo? Kwakugcwele ubutabane emhlabeni wonke. Kodwa mawufunda kwincwadi kaGenesis 19 verse 4 kuthiwa ubutabane kwakugcwele kubantu abasha nakubantu abadala. Siyabona all age groups. And ngo-2019 just before kuqale iCovid kwafakwa ezikolweni into abathi comprehensive sexual education eyenza ukuthi ubutabane bungene ngisho naseyinganeni. Le mfundo le ifundisa izingane ukuthi awuzona awuyona umfana awuyona intombazana, ingane ithi ngiyini kuthi uyayikhethela. Yayizolona bazalwane, abanye ngikhuluma ngento eyenzekayo manje bazalwane, abanye baze benze nama operation obushintsha ubulili babo. And bazalwane uthi uJesu masenibona lokhu yazini bazalwane isikhathi esiphelile. And uyazi ukuthi lento yinto eyenzeka ngobusuku bokugcina baseSodom. The next morning uNkulunkulu alibhubhisa. So uthi uJesu manibona ubutabane bandile umhlaba wonke number 1. And then sebugcwele
kuma age groups wonke kumele nazi ukuthi ubusuku bokugcina, this is the last night of the planet Earth. Bazalwane, isikhathi siphelele. Mawucabanga kungani lezi zinto zenzeka maduzana nje zisondelene kanje? 2019 kwenzeka lento yelobtabane le comprehensive sexual education, and then 2020 u-COVID, and futhi nangesikhathi esizodwa kusukela ngalezo ikhathi lezo kukhulunywa climate change ngendlela emangalisayo, ikhulunywa everywhere. If bekuyiphazamisa ngeCovid, ngaba iyona nto abantu abazi ngayo kakhulu, climate change. And manje bazalwane siyabona izizwe ziyavukelana kule mpi eqhubekayo e-Ukraine neRussia engathi izochitheka futhi igcwala umhlaba wonke bazalwane maduzane. And uJesu manibona lezi zinto yazini ukuthi lokhu kuqala kwani kwemihele. Nabazalwane, imihele yenzeka nini? Imihele ngaba yenzeka ekuqaleni umama ekhulelwe, noba yenzeka mhlambe phakathi nendawo, noba yenzeka ekugcineni. Imihele yenzeka ekugcineni bazalwane. So uJesu uqala kwemihele lezi zinto masizibona. So ngamanye amazwi uthi sesisekugcineni ngci. And siyazi makunemihele mayihelele umama akubi isikhathi eside then kuyabelethwa. And okunye sikwazi ngemihele bazalwane ukuthi ayibi ngcono, iba worse and worse until ukuthini kubelethwe. Singalindeli bazalwane izikhathi ezilula. Nezimo zezulu izinto ezizokwenzeka manje bazalwane, ama-disasters all over the country like South Africa na all over umhlaba ngenxa ye-climate, imivula nayo yonke leyo nto sizobona bazalwane. uNkulunkulu ngako konke lokho uyakhuluma ngoba uyasithanda, uzama ukusibonisa ukuthi isikhathi siphelile. And one of the things ayikhulumile uNkulunkulu ekumele siyenze sibona lezi zinto bazalwane, asiphume emadolobheni. And bakhona abazamayo bazalwane, and mabehlangabezana nomzima abantu basho lento ekhulunywa la bathi isikhathi akakabi yiso, senze iphutha, isikhathi akakabi yiso. Seyizolweni bazalwane, but ake bazalwane siyicabangiseni ngempela lento. Ingaba kusho ukuthi njalo mangizima isikhathi akabi yiso, noba ngaba kusho ukuthi njalo mangizima into ayiholwa uNkulunkulu? Cha, akukho njalo bazalwane. Uyakhumbula uJesu ekhuluma nabafundi bakhe athi welani niye ngale, athi asiweleni siye ngale, and then bawela umfula. And ithi iBhayibheli, okay wawumfula but singathi ulwandle, ithi iBhayibheli lapho kwaba khona ini isiphepho. Siyakhumbula uJesu esemkhumbini. And ngempela bazalwane, ngenxa yokuthi kwakunesiphepho abafundi baze bazitshela uJesu akabathanda ubalahlile baze bayomvusa. Now ngifisa sibuke ukuthi bazalwane uJesu umuntu othi abawele, but just because kusho uJesu ukuthi abawele akusho ukuthi ngeke kube khona ini iziphepho. Just because nguJesu othe hamba indlela ethize akusho ukuthi leyo ndlela leyo izoba ngfreeway, izoba smooth, izoba nazo iziphepho. Futhi bazalwane ngiyafisa ukusho nalokho, esikhathini eziningi le ndlela leyo uJesu athe ihambe iyona esuke izoba neziphepho, ngoba phela uSathane uyalwisana nendlela kabani kaJesu. Kuyiqaphela indlela engfreeway, kuyiqaphela ibhaso indlela engfreeway. So bazalwane bengithi asikhuthazane ngaleli verse leHagayi, ngoba siphila ngempela ezikhathini la bazalwane uSathane uyalwisana nezinhloso zikaNkulunkulu. Nathi kumele siqine isibindi njengabantwana bakaNkulunkulu. Ake singeneni kule ndaba yomusa bazalwane, yokuvalwa komusa. Nawu uqale ngifisa bazalwane siqonde, uNkulunkulu usebenza ngesikhathi. uNkulunkulu wani wesikhathi. Angenza isibonelo. Mawufunda kwincwadi yamaGalatiya chapter 4 ku verse 4, lithi iBhayibheli ngeEnglish ithi when the fullness of time was come, God sent forth his son, born of a woman, born under the law, to save them that were under the law. Seyizolweni bazalwane, kuthiwa masesifikile isikhathi uNkulunkulu wathumela ini indodana yakhe. Seyizolweni bazalwane. So uJesu ukuzalwa kwakhe kwakunesikhathi, kwenzeka ngani ngesikhathi. And futhi bazalwane ayipheleli lapho. Mawufunda kwincwadi kaMark chapter 1 ku verse 14 no 15 ithi ngeEnglish ithi after that John was put into prison, Jesus came into Galilee preaching the gospel of the kingdom, saying, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent ye and believe the gospel. Siyayizolonto uthi lithi iBhayibheli uJohn seyeboshiwe, uJesu wafika eGalili eshumayela ivangeli lombuso wezulu esithi isikhathi sizalisekile noma isikhathi sesifikile.
umbuso wezulu useduze, phendukani nikholwe ivangeli. Sho njalo uJesu. So siyabuka ukuthi nokushumayela kwakhe uJesu wayethi isikhathi sinjani sesifikile. Isikhathi sakhe sokuqala ukushumayela uJesu leso. Isikhathi sakhe seministry yakhe leso uJesu. Into le uJesu ayishumayela eqala iministry eGalili. Siyabona lo bazalwane. So kubazisa abantu ukuthi njengoba ngishumayela nje ngishumayela ngoba isikhathi sami vele sifikile sokushumayela. Futhi nesikhathi sokuvalwa komusa sinjani sifikile. Nawo kunye bazalwane ngikusho. uJesu phambi kokuthi aye esiphambanweni uyazi ukuthi nakhona kwasekufika isikhathi esithile. Yebo, mawufunda incwadi kaJohn chapter 17 ku verse 1. uJesu lithi ngeEnglish lithi then spake Jesus these words and lifted up his eyes to heaven and said, Father, the hour is come. Glorify thyself. Glorify thy son, and thy son shall also glorify thee. NgesiZulu ithi uJesu wakhuluma lamazwi bese iphakamisa amehlo wakhe phezulu wathi Baba isikhathi sifikile. Ihora lifikile. Do you see ukuthi uJesu ukuzalwa kwakhe kunesikhathi, ukushumayela kwakhe kunesikhathi, ngisho nokushona kwakhe futhi ebethelwe esiphambanweni kwakunani kwakunesikhathi. Uyazi ukuthi uJesu bazalwane ubekile isikhathi sokuvalwa umusa. Nokuvalwa komusa kunani kunesikhathi. And when abantu bazalwane umusa wabo uzovalwa kodwa abasazi isikhathi, uJesu ufikelwa yinyembezi. Do you know ukuthi mawufunda incwadi kaLuka asike siyifunde le ngoba ibalekile. Sibuka ukuthi uJesu bazalwane ufila njani, uzwa njani. Mawukuthi abantu umusa wabo sewuzovalwa kodwa abazi nokuthi kwenzakalani. Bazalwane yabuhlungu indaba. So funda lana ku verse 42, ngqala ku verse 42 yebo. Wathi ngqala ku verse 41. Kwathi esondela ewubona umuzi wawukhalela. Seyizwe leyo nto ebona iJerusalem lapho ebona itempeli. Wawukhalela wathi sengathi ngawazi nawe ngalolu suku okokuthula. Kepha kaloku kufihlakele emehlweni akho ngokuba uyafikelwa izinsuku lapho izitha ziyakukaka ngodonga lwempi, zikuhaqe zikuvimbele nxa zonke, zikuwise phansi wena nabantwana abakuwe, zingashiyi itshe phezu kwetshe phakathi kwakho. Ngokuba kungani kuzenzeka konke lokhu? Ngokuba ungasazanga isikhathi sokuhanjelwa kwakho. Seyizwe lo bazalwane. uJesu lana lithi iBhayibhile wafika ila wayihamba uJesu abantu bethi Hosana Hosana Inkosi yamaJuda, King of the Jews. Siyakhumbula lento abantu bajolide Palm Sunday. Na bazalwane kuthiwa wathi mase yise ku Mount of Olives. The Mount of Olives kwakuyintaba uthi mawukuyona ubone phansi kanje iJerusalem. iJerusalem ayihanga nje yayisurroundwe izintaba. One of those mountains kwakuyi Mount of Olives. So bazalwane uJesu wathi mayifike lapha selibona nje iJerusalem, abantu bebhizi bedumisa bempraise egibele kwimbongolo. Kwathuleka abantu bayebona itempeli ubuhle balo. Ilanga lishina lireflectwa igolide, the gold and the marble wetempeli ubuhle balo bazalwane. Abantu bamangala bathi lihle le tempeli. Bambuka uJesu egibele embongolweni nti ingaba uzothini yena mayibuka le tempeli. Balindele ukuthi asho into ethile mhlamba enhle ngalo itempeli. Lithi iBhayibhile wathi mase uyibona umuzi Jerusalem enhle bazalwane kuthiwa wakhala uJesu. Yayizwa leyo nto? Wakhala. Ekhaliswa yini? Liyasho iBhayibhile ukuthi ekhaliswa yini? Ngoba uJesu wabona ukuthi kuzwa isikhathi la abantu kuzofika izitha zabo zibabulale, zingashiyi ngani, zingashiyi umuntu omdala, zingashiyi netshe elilodwa phezu kwelinye bazalwane, zizobhubhisa yonke into. And then isizathu uJesu asisho athi
ngokuba ungasazanga isikhathi sokuhanjelwa kwakho. So yini abangayazanga ezogcina ukuthi kwenzeke lokhu? Yisikhathi. Na leli gama lithi ukuhanjelwa kwakho iBhayibheli liyalisebenzisa kaningi bazalwane ukusignify noma ukuveza ukuvalwa kani ngomusa. So into bebengayazi isikhathi sabo sokuvalwa komusa. And ngempela bazalwane abayazanga and babengazi futhi ukuthi umuntu engabasiza uyedwa nguJesu. Umuntu engabanikeza ukuthula nguJesu. Abakwazanga nalokho ekugcineni babhujiswa. So uNkulunkulu yonke into yakhe bazalwane inani inesikhathi. So nakuthina kunesikhathi sokuvalwa komusa. Yise ngifuna sisibuye bazalwane. Ngizoqala ngombuzo. Ale bazalwane niphendule emakhaya. Yini bazalwane njengebandla lensalo esenza sihluke kubantu kumabandla onke la emhlabeni? Yini nje kune doctrine kunemfundiso nje eyodwa esenza sihluke kakhulu kunawo wonke amanye amabandla? Yini? Abanye bathi isabatha, abanye bathi ukuzo kwesibili kaJesu, abanye bathi wesigijimi sengilo seyintathu, abanye bathi umoya wesiprofeto, kuningi nje. Do you know bazalwane? Ukuthi iyodwa into esenza sihluke. Maningi amabandla agcina isabatha, maningi amabandla akholwa ukuthi uJesu uyabuya masinya, maningi amabandla nabaprofeti babo, maningi amabandla akhuluma into eziningi, akhuluma ngisho nangesanctuary maningi. But do you know bazalwane, umyalezo okwahlulela okwenzekayo ezulwini manje tempileni eliphezulu ezulwini, the cleansing of the sanctuary, umyalezo okwahlulela the investigative judgment, wona myalezo bazalwane ongashunyelwa nakelilodwa ibandla ngaphandle kwaleli bandla lensalo. Sayizwe lonto bazalwane. And ngomyalezo lo uSathane awuzondayo, ingakho euhlasele kangaka ukuthi abantu bazi ukuthi njengoba nje siphila bazalwane, uNkulunkulu uyawabheka amarekhodi. uNkulunkulu so that mase ibuya abuye azolanda ibandla lakhe. Mase ibuya uJesu akazange ngizo investigate lena ukwahlulela okuhlola investigative judgment. Mase ibuya uJesu akazange ukuzohlola ukuthi ubani olungele insindiso noma ubani ongalungelanga. Cha uze ukuzonikeza umuntu nomuntu umvuzo wakhe. Kusho ukuthi ukuhlola ukuthi ubani ofanele umuphi umvuzo kumele kwenzeke uJesu engakabuyi. Kubuyasho kanjalo uJesu bazalwane kwincwadi yeSambulo chapter 22 verse 12 uthi bhekani ngiyeza nomvuzo wami ukimi ukunika yilo nalo ngokwemisebenzi yakhe. Siyabona lonto. So uJesu mayifika uza nani nomvuzo. So lo myalezo lo bazalwane asike sibukeni mhlambe nje ngawusho ngesingisi. Incwadi yeSambulo 14 verse 6 no 7 ithi iBhayibheli, and I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth, and to every nation and kindred and tongue and people, saying with a loud voice, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come. Say the so ithi lo myalezo uthi uNkulunkulu nje ngesizulu ngokusheshsha ukuthi uJohn uthi wabona enye ingilosi indiza emkhathini wezulu, yabo, uthi iphethe ivangeli eliphakathi ukuthi ilishumayele kumhlaba wonke. So le ngilosi lephethe ivangeli eliphakathi ukuthi ilishumayele kubantu angisho ukuze abantu benze njani? Baphenduke. Nakuverse 7 futhi ngempela bayatshelwa abantu ukuthi mabemesabe uNkulunkulu bamnikeze inkazimulo. Seyizwe leyo nto. So abantu banikeza umyalezo ukuthi kumele baphenduke. And then isizathu kuthiwa ngokuba ihora lakhe lokwahlulela selifikile, hayi ukuthi liyeza. So yabuka bazalwane ukuthi ihora likaNkulunkulu lokwahlulela lifika kusashunyelwa ivangeli. Ngoba yiso lesigijimi lesisengilo sokuqala ukuthi ihora selifikile. Ivangeli lishunyelelana bazalwane ukuthi abantu baphenduka ngisho. So makusashunyelwa ivangeli kusho ukuthi umusa usenjani? Usavuliwe. So siyabona la ukuthi ihora lokwahlulela likaNkulunkulu liyafika, umusa usavuliwe. Liyafika uJesu esesezulwini. And ilento bazalwane siyibiza ngani? The investigative judgment. uJesu mase ifika akazange ngizo investigate akuzohlola kodwa uzoku-execute, uzovuzisa abantu, uzobanikeza umvuzo abantu wabo. Kuyazwakala bazalwane? Yiyo lo myalezo ke. And lo myalezo mase uqonda
wona osisizayo ukuthi siqonde kabanzi ngokuvala komuzi. Kodwa uma ungaqondi lo myalezo ngeke wazi ukuvala komuzi, uzoba confused. And lo myalezo bazalwane kokwahlulela uqondakala kahle masifunda i-sanctuary. Ngifuna nje ukufunda isicaphuni esisitshela something. Okay, before ngisifunde isicaphuni ngicela ukubuza umbuzo kubazalwane. Lokwahlulela ke manje siyakwazi sonke sike sifunde ngako lokwahlulela okwenzekalayo ezulwini phambi kokuthi uJesu abuye. Cela ukubuza manje, kwaqala nini bazalwane? Okay, yebo, kwaqala nini? Ngo-1844 October 22. Sikuthola kuphi lokho? Incwadi kaDaniel ku-chapter 8 ku-verse 14. Isiprofetho lesi sika 2300 days. Isona esisivezelayo kahle kamhlophe ukuthi ukwahlulela kuqala nini, noba ukuhlanzwa kwendlu engcwele. Ngoka-Leviticus chapter 16 no-Leviticus chapter 23 siyathola ukuthi lokho ukwahlulela bazalwane, ngoba yilapho umuntu nomuntu wayikwazi ukuthi uma ngaba utholakala engathembekile uyahlukaniswa nebandla lakaSirayeli. So leli suku lolu lalibuka njengosuku lokwahlulela. Siyabona lolu suku lokuhlanzwa indlu engcwele. So ukwahlulela ngempela kwaqala ngo-1844 October 22. Nayi quotation eshoyo bazalwane esicaphuni. Ithi lana, in 1844 our great high priest entered the most holy place of the heavenly sanctuary, says the Lord bazalwane, to begin the work of the investigative judgment. Lana ngifunda ku-selected messages, book 1 page 125. Ithi the cases of the righteous dead have been passing in review before God. When that work shall be completed, judgment is to be pronounced upon the living, says the Lord bazalwane. Now nayi into evelayo ke, ngicela sisabukile la kwi-screen ngibuza umbuzo. Lo msebenzi wokwahlulela bazalwane ingaba uqala kubani? Ingaba uqala kwabafileyo, noba ingaba uqala kwabaphilayo, noba ungaba nje uNkulunkulu wenza nje noba ikanjani, uyamixa nje wenze into ayifisayo. Siyibona leyo nto. Sesitholile la kwisicaphuni, kodwa siqale kwivesi. Uma ufunda incwadi yesambulo chapter 11 verse 19, ngesikhathi kuvuleka itempeli likaNkulunkulu ingcwele ngcwele, itempeli elingcwele ngcwele libonakala livuleka lapha ezulwini. Lithi iBhayibheli kwafika isikhathi sokuthi abafileyo bahlulelwe. Sayize lona bazalwane. So ukwahlulela kwaqala kwabanjani? Kwabafileyo. Kodwa nasi nesicaphulo siyasitshela. So lento ekhulunywa iBhayibheli ikhulunywa nawo umoya wesiprofethi, ngoba phela umoya wesiprofethi bazalwane uyandisa, uyamagnify lento ekhulunywa iBhayibheli. Sayize lona. Now red words kulamagama abuvu ithi, when that work shall be completed, judgment is to be pronounced upon the living. Kuthiwa mase uphelile lo msebenzi wokwahlulela kwabanjani? Kwabafileyo. Kuthiwa ukwahlulela kungena manje kwabanjani? Kwabaphilayo. Ukuphi lokwahlulela? Ngilo engifuna ukugcizelela bazalwane. Akona ukwahlulela lo ukuthi abantu bashise ngomlilo, akafikwa kuloko. Lokho yi-execution leyo, yila abantu bethola manje umvuzo. Iyabona leyo nto? Lokho kwahlulela ulokwahlulela kokuhlolwa. Angisho kune-judgment eyenzekelayo enkantolo phambi kokuthi umuntu aboshwe anikezwe manje umvuzo wakhe. So kuyi-judgment leyo, but i-judgment leyo yani yokuhlola. And then bazalwane bese kuba ne-execution ye-judgment futhi. Siyayizwa leyo bazalwane, la umuntu enikezwe umvuzo wakhe. Kwamanye amazwe khona ne-death penalty. Kodwa phambi kokuthi kube khona i-death penalty ukuthi umuntu abulawe ngenxa yobugebengu bakhe, kumele kuqale kube khona ukwahlulela kokuhlolwa, kuhlale enkantolo kuhlale nomahluleli. So le judgment esikhuluma ngayo manje ile judgment yokuhlola bazalwane, and kuthiwa lana yaqala kwabafileyo. So ngo-1844 when iqala i-judgment kwaqala kwabanjani bazalwane? Kwabafileyo. And then i-judgment kuthiwa izoqhubeka kanjalo kwabafileyo, mase iphelile kwabafileyo kungena kwabaphilayo. Na ngizokutshela bazalwane ukuthi sizobona nje umoya ingcwele uzosibonisa la njengoba sifunda ukuthi ukwahlulela manje kusaqhutsheka nabafileyo kusukela ku-1844 kuze kube manje siyadila nama-cases wabafileyo, ngoba phela baningi abafileyo kunalaba abaphilayo. Kunjalo bazalwane, ngoba abafileyo iqala kumKristu wokuqala kusukela ngesikhathi sikabani? Sika-Abel. Siyizwa leyo nto? Kuqhubeke nayo until insuku zethu.
So kusadila nama cases abafileyo mase kuphelile lapho kuthiwa izongena kwabaphilayo bazalwane. So siyabuka la ukuthi umuntu umsebenzi yakhe izobukwa ephila. Nawe ngifuna sikubuke okwesibili ukuthi mase kungenwe kwicase yakho wena uphila. Isinqumo lapho esithathwayo isinqumo esingajika sashintshi. Siyabona leyo bazalwane, asiyibukeni. Ithi ngisekula kule ncwadi Selected Messages volume 1 page 125. Lana Ellen White uyaqhathanisa ukuba serious nokuyinikela kwabantu ngalesa sikhathi sokuqala makufikile olusuku lolu Day of Atonement, ukuqhathanisa nendlela ekumele ngaba sibisiyona manje. Uthi will any less be required of us in this antitypical Day of Atonement when Christ in the sanctuary above is pleading in behalf of his people and the final irrevocable decision is to be pronounced upon every case. Sayizona bazalwane, uthi ingaba yofuneka ukuyinikela okungaphansi yini kwaloko esasikubona emandulo namhlanje nxa uJesu kwindlu engcwele ephezulu ezulwini enxusela abantu bakhe, lapho futhi isinqumo sokugcina esingaguquki, siyabona lo bazalwane, sizothathwa ngawo wonke umuntu. So ukuthi bazalwane, uJesu mase ifike kwigama lomuntu, labuka igama lomuntu ekahluleleni yabuka nempilo yakhe, kuthi isiqhumo esithathwa lapho bazalwane isinqumo esingasajiki. Kuyazwakala bazalwane. So yinto ekubalekile ukuthi siyiqonde. Bakhona abantu abafundisa ukuthi bazalwane mase uzinikele kuJesu awusayi kwahlulelwa. Leyo nto bazalwane ayilona iqiniso. Ngoba ngisho nompostoli uPaul kwincwadi yamaRoma chapter 14 uze asho ukuthi sonke kuyomele sime phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaJesu. Siyibona leyo bazalwane. So lapho ubhalela amaRoma uyayibala nayo umKristu wayinikele kuJesu. Uthi kodwa we shall all stand before the judgment seat of God. So bazalwane, indaba yokuthi judgment ayikho uma umKristu ayinto bazalwane engekho leyo. I hope leyo nto iclear. Now sesibonile ukuthi bazalwane isinqumo esithathwayo isinqumo esifinal asajiki. Very very important. Ake sibuke naloko ukuthi lesinqumo yisona esinquma unaphakade womuntu. Ngisaqhubeka incwadi eyodwa, le ncwadi bazalwane icebile ngale ndaba. Selected Messages book 1 page 125. It is let every soul inquire, how do I stand before God? Bese sithi, we do not know how soon our names may be taken into the lips of Christ and our cases be finally decided. Sayizwa leyo nto manje khuluma nobani mayithi let every soul inquire. Wonke umphefumulo akake ayibheke ayibuze, ngaba ngime kanjani phambi kaNkulunkulu. Umuntu bazalwane ofileyo angakwazi ukwenza leyo nto? Cha. Umuntu ophilayo ongakwazi ukuyibuza, ukuthi wonke umuntu akayibuze. So ikhuluma nathi esiphilayo. Bese isithi asazi ukuthi sekuseduze kangakanani ukuthi igama lami nami libizwe. Ukwahlulelwa okusezulwini. Ubese ke manje impilo yami, isinqumo ngempilo yami sidecide naphakade. Seyizona bazalwane. So ukuthi amagama ethi yebo akakabizwa thina esiphilayo, kodwa asazi futhi ukuthi azobizwa nini. Seyizona bazalwane. Kodwa sekuseduze. And lesitholayo lapha bazalwane ukuthi masebiziwe amagama, lapho unaphakade womuntu sowudecidiwe. Kuyini? Kwi-judgment of the living, ukwahlulela walaba abaphilayo. Ilento bazalwane ngifuna siqaphele. Now siyabuka ukuthi bazalwane phezulu ezulwini mase kubizwa amagama walaba abaphilayo, kuthiwa bazalwane ama cases wabo azoba decided forever, finally decided. But kunento engifisa siyibuke bazalwane ukuthi do you know ukuthi nala emhlabeni ikhona into eyenzekalayo iBhayibheli elisho ukuthi mase yenzekile lento iyona ekuyona edecidayo noma enqumayo unaphakade womuntu la emhlabeni, umuntu ophilayo. Ngikhuluma ngabantu abaphilayo. Ngaba yini leyo ezokwenzeka umuntu ephila futhi athi eqhubeka ephila engakafi kodwa ube unaphakade wakhe sewudecidiwe?
so udecide ayiseke into angayenza ukuthi ashintshe abuyele emuva. Yini le yenzeka la emhlabeni? Yebo ezulwini into ukwahlulela okwenza leyo nto, but ukwahlulela kwenzeka ke ezulwini. Ikhona into eyenzeka lapha emhlabeni eyenza the same thing. Asiyibuki. Ngivile ngifunde nje lesicaphuno bazalwane. Ngifunda kuMaranatha page 164. It is the image of the beast will be formed before probation closes, for it is to be the great test for the people of God by which their eternal destiny will be decided. This is the test that the people of God must have before they are sealed. Ake simeni lapho ngiyitolile. Ithi bazalwane, umfanekiso wesilo uzokwenzeka phambi ukuthi umusa uvalwe, ngokuba uyena umfanekiso wesilo iyona test abantu bakaNkulunkulu okumele babe nayo phambi kokuthi unaphakade wabo udecide. Kuyazwakala bazalwane. So kuthiwa i-test edecidayo unaphakade womuntu la emhlabeni umuntu ephila, kuthiwa it's the Sunday law test. Le khuluma ngophawu lwesilo nangani futhi nangomfanekiso wesilo. Ibese iyaqhubeka ithi yona test le abantu bakaNkulunkulu okumele babe nayo phambi kokuthi bathole uphawu lukaNkulunkulu. So kunophawu lwesilo nophawu lweNkulunkulu. Kumele thina sithole uphawu lukabani? LukaNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane. So ngicela sicabange ke manje ngoba phela iBhayibheli bazalwane lifuna sicabangeni. Ingakho uNkulunkulu incwadi kabani kaIsaiah chapter 1 verse 18 uthi come now let us reason together. Catshange ake sibonisane ukuthi ozani sibonisane. So sicabangeni ke manje. Sitshela ukuthi ezulwini into ezokwenza ukuthi unaphakade womuntu udecide while umuntu ephila kodwa bese udecide while umuntu esaphila esahamba la emhlabeni saqhubeka nempilo. Into ezokwenza ukuthi udecide ukuthi awukwahlulela ozobe kusenzeka ezulwini. Angisho sikuboni ngona ngamehlo ukwahlulela okuzobe kusenzeka. So manje uNkulunkulu usinikezile ke i-event ezokwenzeka la emhlabeni ezosibonisa ukuthi lokwahlulela okwenza ezulwini nayo senjani sekuqalile. Hey lo event yile yeSunday law bazalwane. Yile yey'ntshoshiso ezizayo. Ngazi kanjani ukuthi iyona? Yingoba nala siyatshena ukuthi nayo iyona ezodecide unaphakade womuntu ophilayo la emhlabeni. So siyabona bazalwane unaphakade womuntu udecide iSunday law. But siyatshena nokuthi futhi udecide i-judgment. Okusho ukuthi i-judgment yabaphilayo lapha phezulu ezulwini neSunday law kumele zenzeke ngesikhathi esisodwa. Ngoba akwazi kube khona enye eshiya enye. Ngoba asikwazi ukuthi sekudecide. Siyidecide i-judgment. But siyatshena futhi neSunday law nayo iyadecide kanti yini kahle kahle edecidayo. Siyabona leyo nto. So yingakho kumele zenzeke ngesikhathi esisodwa bazalwane. I hope lokho clear ngempela. Na bazalwane, athi ngifunde isicaphuno esiyivezayo lento. You know amanye amavesi ngoba amavesi siyakwazi into esingazazi kakhulu izicaphuno ezenza lento ibe clear. Kodwa nje mhlambe yithi ngiwasho ngilisho nevesi eliyivezayo lento ukuthi bazalwane ukwahlulela kuqala ebandleni likaNkulunkulu. Njengoba sibonile manje ukuthi i-judgment of the living izoqala kephi? Kuthina bazalwane. Iyaqala ezingeni iSunday law. Iyaqala i-judgment of the living. Siyibona leyo nto. Kodwa ngifuna ukufunda nje lesicaphulo bazalwane lesi esiyivezayo lento. Lento eshiyo kulesicaphulo iyafana nento ekwincwadi kaEzekiel kuchapter 8. Mawufunda Ezekiel chapter 8 ila kuvela khona izinengiso zabantwana bakaNkulunkulu. Ku verse 16 kuvela isinengiso esiphezulu kunazo zonke izinengiso. And then leso sinengiso yila abantu bakaNkulunkulu bekhonza ilanga. Seyizwa leyo nto. And then lokho kuhambelana neSunday law. Ngazi ngandi kusambelana neSunday law mawufunda ku-Testimonies to Ministers and Gospel Workers cabanga ukuthi page 445 siyatshela ukuthi lo mbono uEzekiel wawubona wesilingi uyafana nalo mbono uJohane wawubona wesilingi. So siyabona lento yize ibhalwe kuTestament elidala kuEzekiel kodwa ikhuluma ngalezikhathi zokugcina uJohane umambuli akhuluma ngazo. Siyabona leyo nto. So uEzekiel uqala bona iSunday law kuEzekiel 8 verse 16. Then ku chapter 9 abone manje into eyenzeka after Sunday law. And yini eyenzeka after Sunday law bazalwane? Abantu bathola ini? Baqala ukuthola ini? Uphawu lukaNkulunkulu labo abazosinda obhubhisweni ekuzokwenzeka. And then futhi kube khona ingilosi eziphethe inkemba
ezokwenza ini ezizobhubhisa kodwa ziqala ukubhubhisa kungaqedi ukuphawulwa abantwana bakaNkulunkulu kuyazwakala and manje ekubhubhisweni siyatshela lapha encwadi yeEzekiel chapter 9 ukuthi njengoba nizobhubhisa uthi uNkulunkulu qalani endlini yami straight qalani kulamadoda amadala endlini yami kuwona anolwazi siyibona leyo nto so if ukubhubhisa kuqala endlini kaNkulunkulu kusho ukuthi nokuphawulwa kuqala kephi endlini kaNkulunkulu siyizwa nibazalwane and mase uthola uPaul kaNkulunkulu yilapho phela umusa sekuvaliwe so ikwiside elwrong forever nokuside elright forever yazwakala so bazalwane njengoba nje kuqala uPaul endlini kaNkulunkulu lokho kuyaveza ukuthi nomusa ukuvalwa uqala kephi endlini kaNkulunkulu kodwa ngifisa sibukeni manje lesicaphuno lesi siyayicacisa ke yona mawukuthi mhlambe awukuzwa lo ngikusho ngoEzekiel ngizofunda ku Testimonies of the Church volume 9 page 97 ithi the time of God's destructive judgments is the time of mercy for those who have had no opportunity to learn what is truth ukuthi isikhathi sikaNkulunkulu sokubhubhisa la emhlabeni ukuthi kuyisikhathi somusa kulabo babengenalo ithuba lokufunda ukuthi yini iqiniso yaqhubeka ithi tenderly will the Lord look upon them his heart of mercy is touched his hand is stretched out to save while the door is closed to those who would not enter kuyazwakala bazalwane na ukuthi lesikhathi kuyisikhathi lesikhathi sobhubhisa kaNkulunkulu isikhathi somusa kulabo babengenalo ithuba lokufunda ukuthi yini iqiniso obani labo abantu bazalwane bangenalo iqiniso esinalo siyabona leyo ukuthi ngaleso sikhathi kuyisikhathi somusa kubo ukuthi kodwa umnyango uzobe uvaliwe kulabo bebengafuni ukungena eqinisweni kuyazwakala bazalwane so kunesikhathi la umusa savulile kabanye kodwa kwabanye sothini sewuvaliwe and leso sikhathi bazalwane isikhathi Sunday law la okwahlulela kwabaphilayo sekuqalile kuqala ebandleni likaNkulunkulu kube semanje kungene kumhlaba wonke kube seke manje kufike la isikhathi uMikhayeli uyasukuma umusa sewuvalile for wonke umuntu siyabona leyo nto bazalwane kodwa uqala kephi ebandleni and uqala nini maqala iSunday law nawe uyaqala ukwahlulela kwabaphilayo ezulwini so maqala ukwahlulela kwabaphilayo ezulwini ngoba sifundile phela ukuthi igama lami maselithathiwe ezulwini kumlomo kaJesu seliyahlolisiswa kodwa isinqumo esithathiwe lapho asajiki so mase kungene kwahlulela kwabaphilayo sekungena ini ukuvalwa komusa kuyazwakala bazalwane siphila ngempela ezikhathini ezithanda abazalwane kwabucayi zithanda kubanzima la bazalwane akusona isikhathi sokudlala nesono lesi isikhathi sokuzinikela kuJesu Jesu bazalwane wadela izulu mawufunda ku Desire of Ages page 416 ukuthi uJesu azange abone izulu kuyindawo eyigugu singekho thina he did not count heaven a place to be desired while we were lost so uJesu bazalwane usithandile ngendlela emangalisayo usithandile ngendlela eyisimanga uNkulunkulu bazalwane lithi iBhayibheli kuma Roma 8 verse 32 akayigodlanga indodana yakhe kodwa wanikela ngayo kwakungekho lula bazalwane kodwa uNkulunkulu ngoba esithandile wanikela ngoJesu bazalwane so akusona isikhathi sokudlala nesono lesi bazalwane abantu abasha bakuma relationship ababonayo lama relationship ayabakhipha kuNkulunkulu kumele bawanqamule ungcono ungene ezulwini uwedwa kunokuthi uye esihogweni uhamba nomuntu ebevele esityenziswa ngisathana bazalwane usathana uyasenza kakhulu ama relationships ngisho nakubadala ukuphinga umuntu kodwa ushadile kodwa uqhubeka ubheka ngaphandle bazalwane ngempela akesiceleni usizo kuJesu akhona amandla egazini uqhubeka no TV bazalwane akukho ubungcwele siyobuthola sisabuka ozibaya no generations nazonke lezi isikhathi siyasiphelela wangempela ake sibukeni ngifuna ukuveza futhi so that makhona umunye odidekile ngale ndlela bengiyichaza ngayo ngifuna ukuyichaza ngendlela yesibili le ndaba yokuvalwa komusa nokwahlulela kwabaphilayo ukuze kungabikho umuntu odidekayo bazalwane ngoba indawo yokubalekile le and uNkulunkulu into ezibalekile iyayiphinda now ngicela ukubuza ke before ngene kuyona
ngifuna ukubuza umbuzo, ngiqala ngombuzo bazalwane niphendule emakhaya. Ekwahluleleni bazalwane kusetshenziswa ini? Yini esetshenziswayo kwi-judgment leyenzeke ezulwini? Yini esetshenziswayo esiyaziyo? Incwadi bathandekayo. Siyakhumbula yini incwadi kaDaniel? Bukani la ngicela sibukeni kwi-screen. Daniel chapter 7 verse 9 no 10. Asikhumbula la ize ithi and judgment was set to verse 10 and the books were opened. Kusho kahlala ukwahlulela zavulwa incwadi. Siyabona leyo nto. So njengoba kwehlulela nje sisebenzisa ini izincwadi. Siyakhumbula nezincwadi ezintathu, incwadi yokuphila, incwadi yezikhumbulo, book of remembrance, incwadi yezono. Siyabona leyo nto. Now ngifuna bazalwane ukukhuluma ngencwadi yokuphila. Ngifuna ukukhuluma ngencwadi yani yokuphila. Oqala ngizokubuza ukuthi ubani bazalwane osencwadini yokuphila? Ngena amagama kanjani kwincwadi yokuphila? iBhayibheli yasichazela. Mawufunda incwadi kaLuka chapter 10 verse 20, uJesu yabatshela abafundi bakhe ukuthi jabulelani ukuthi amagama enu asencwadini yokuphila. Angena kanjani incwadini yokuphila kambe? Ingoba babesebenzela uJesu, ingoba babekhethe uJesu bemvumile njengenkosi nomsindisi. Uyabona leyo nto. NoPaul uyaloba kwincwadi yabaFilipi, kwabaseFilipi chapter 4 verse 3 ukuthi labantu babesebenzisana naye umpostoli uPaul basencwadini yokuphila. Wazi kanjani emagama abasencwadini yokuphila? Ngoba phela akaza ezulwini aveze lencwadi yokuphila. Wazi kanjani? Wazi ngoba uyazi ukuthi encwadini yokuphila kungena amagama wabantu abayinikele kubani? kuJesu. Siyayizwa leyo nto. So encwadini yokuphila amagama wabo bonke abantu abayinikele kubani? kuJesu bazalwane. Nasi nesicaphulo futhi esishoyo ngizofunda nje la Great Controversy page 480. It the book of life contains the names of all who have ever entered the service of God. Sayibona leyo bazalwane. So incwadi yokuphila inamagama wabantu abayinikele ekumsebenzeleni nokumpheleleni ubani? uJesu. So wonke umuntu ethi umKristu igama lakhe sencwadini yokuphila. Nangumbuzo number 2, ingaba amagama asencwadini yokuphila bazalwane apermanent? Ingaba kusho ukuthi mase lingenile aliphinde liphume lihlala lapho naphakade? Icabangeni le. Cha, akukho njalo. Ake siboneni bazalwane, asiboneni ukuthi kungani uNkulunkulu ethi akekho permanent. Asinincwadi kaExodus chapter 32. Sike siyifundeni le. Balekile. Exodus chapter 32. Yilaba bazalwane amaSirayeli awekhonza ithola elegolide. Moses ebekhulekela kuNkulunkulu ukuthi abathethelele. Uthi nokho verse 32, Exodus chapter 32 verse 32, uthi nokho uma ubathethelela isono sabo, kepha uma ungabathetheleli ake ungesule encwadini yakho oyilobileyo. uJehova wayesithi kuMose, owonile kimi ngiyakumesula encwadini yami. Kuyazwakala? So uNkulunkulu akhuluma noMose. uMose uthe inkosi ucela bathethelele, mangabathetheleli nami ngcono ngisule encwadini yakho. Athi uNkulunkulu cha yebo khona encwadini yami. Nabanye futhi bakhona. Uthi uNkulunkulu yilaba abonileyo engiyokubesula encwadini yami. Siyabona leyo bazalwane. So amaSirayeli wonke abekhona encwadini kaNkulunkulu yokuphila. Angena kanjani kambe? Mawufunda uExodus chapter 19, yila uNkulunkulu engena esivumelwaneni nabo. La athi niyakhumbula engikwenzile kumaGibhithe nendlela enginithwale ngayo njengezimpiko zekhozi. Siyabona leyo nto. So uNkulunkulu and then wathi uma ngaba ke manje niyakugcina umyalo wami ningilalele konke engikukhulumayo ngaso sonke isikhathi, ngiyakuba uNkulunkulu wenu nani nibe uNkulunkulu bami. Ngempela nani nibe ngabantu bami. Ngempela nabantu futhi bavuma bathi yebo Nkosi. So lapho bangena kwisivumelano. So mangena kwisivumelano noNkulunkulu ngokukhetha uJesu uyangena encwadini yokuphila. Now nanje ngifuna siyibukele. Sibephakathi encwadini yokuphila. Uthi uNkulunkulu lowo owonile kumina uyena engiyakumsula encwadini yami. Seyizwa leyo nto. So ngamanye amazwi uthi uNkulunkulu amagama mayengena encwadini yokuphila kuyenzeka ukuthi aphinde asuleke, ngamanye amazwi akhishwe.
Yini eyenza ukuthi amagama akhishwe encwadini yokuphila? Isono, kubhaliwe nje lana ukuthi isono. So bazalwane, encwadini yokuphila amagama akekho permanent. Yini eyenza ukuthi akhishwe? Isono. Isono sezithi akhishwe amagama encwadini yokuphila. Now uNkulunkulu nayinto emangazayo. Akasho ukuthi ayisho uMose ufika la kubona sebonile labantu. Kodwa uNkulunkulu akasho ukuthi labo abonileyo ibona esengibakhiphile encwadini yami. Akasho kanjalo. uNkulunkulu uyibeka kwi-future indaba yokukhipha kwamagama abantu encwadini. Siyabona leyo nto uthi ngiya kubakhipha. Ngiyakubesula encwadini yami. Akasho ukuthi sengibesulile. Kungani ngicela niphendule bazalwane, ngicela niphendule emakhaya. Kungani uNkulunkulu engabasulanga ngalolu suku? Kungani ebeke ku-future indaba yokuthi abasule encwadini yakhe yokuphila? Sicabangeni. Well bazalwane, it's because njengoba sifundile, it's because umuntu usula encwadini yokuphila mase ukuthi igama lakhe liyathathwa okanye liyabizwa ekahlulelweni. Mase kutholakala ke manje ukuthi cha lo muntu lona unezono angaguqukanga kuzona, owaqhubeka ibambelele kuzona. Then izono zakhe ziyaqhubeka ziba khona encwadini yezono, bese igama lakhe lokuthini? Igama lakhe liyasulwa encwadini yokuphila. Nezenzo zakhe ezinhle ziyasulwa futhi kwincwadi yezikhumbuzo. Siyabona lo bazalwane. So that's why uNkulunkulu uyibeka kwi-future tense, ngoba ukwahlulela kwaqala nini? Ngo-1844. So kungo-1844 October 22 la uNkulunkulu waqala manje examina, ehlola izimpilo zabantu one by one kusukela kwabafileyo uze uye kwabaphilayo. So 1844 waqala lapho yini? Ukwahlulela bazalwane. I hope that is clear. Ukuthi umuntu uyakhishwa encwadini yokuphila mase kufikwe egameni lakhe. Manje abantu ngizwe namasikhuleka sithi inkosi icela usilobe encwadini yokuphila. Walotshwa mhla uyinikela kuJesu, ulotshiwe. And unakhulekela ukuthi awungasuswa. Siyayizwa leyo nto? Ukhulekela ukuthi ingathi igama lakho lingahlala khona unaphakade. Ungakhulekeli ukuthi ungikristu, ukhulekele ukulotshwa. Cha, ngoba vele walotshwa mhla uyinikela kuJesu. And then mase kufikiwe empilweni yakho, ngoba manje into eyenzekayo manje akahlulelwa kwabaphilayo, asikahlulelwa bazalwane ku-investigative judgment. But into eyenzekalayo ukuthi izingilosi ziyabhala izenzo zethu, nemicabango yethu, nezinhloso zethu eziqhubele lezo zenzo zethu. Yonke into ithi inspiration ziyabhala lezi zinto with a terrible exactness. Kuthiwa bazalwane zibhala ngokucacile okungageji. Ngokucacile nje, exactness like ngendlela exactly ukuthi yini oyicabanga ngesikhathi ukhuluma into ethile. Uyazi abanye abantu bayikhuluma izinto ezinhle kodwa ayicabangi leyo nto. Uyazi abanye bayenza into okuhle but inhloso yakhe imbi, akenzela udumo likaNkulunkulu nokusinda kwemphefumulo. And uNkulunkulu uyabona ekujuleni kwenhliziyo, ingilosi ziyaloba ukuthi nje kumenza lokho nayi kanti into ayihlosile. Nayi into ayihlosile. Bazalwane, asimcela uJesu asisize. Angiqamba amanga. Ngoba ngaphandle kaJesu ayikho inhliziyo engaba nezinhloso ezimsulwa. Gazi kuphela eligezayo. Gazi likaJesu kuphela eliwashayo bazalwane. Now athi ngisho linye ivesi mhlawumbe ukuthi ngeke liphonte elandelayo. Elivezayo ukuthi ngempela izenzo zomuntu ziyasulwa. Mawufunda ku-Ezekiel 33 kuverse 13 liyasho iBhayibheli ukuthi uma ngaba umuntu ulungile kodwa athembele ekulungeni kwakhe abese enza isono, uthi uNkulunkulu konke okulunga kwakhe ebekade ekwenza akuyi kukhunjulwa, kodwa uyakubhubha ngenxa yesono sakhe. Kuyazwakala bazalwane? So siyabuka ukuthi ngempela kwenzeka lento umoya ingcwele besikhulumela namanje ukuthi ekwahluleleni mawukuthi unezono obambelele kuzona angazange uguquke kuzona. Kuthi bazalwane konke okuhle ubukwenza kuyasulwa negama lakho lisulwe encwadini yokuphila. Ucabange nje bazalwane yonke le waste. Ingakho umpostoli Paul esho bazalwane ukuthi
Let us not suffer so many things in vain. Ngoba phela vele evangelini ngezinye izikhathi khona nongisho nokuhlupheka. But if uhluphekile wagcina sewuyinikela ezonweni, waphila esonweni, wangashiya isono, abe uJesu kodwa kumema ngothando. Ngoba sikho bazalwane uJesu isona angasithetheleli. Ngisho noma umuntu ebesenza isikhathi eside kangakanani, asikho isono uJesu angasithetheleli. Athe kumema uJesu kodwa buyiqinisa inhliziyo. Yonke imisebenzi yakhe emihle kuthiwa ngeke izikhunjulwe. Kodwa nayi into engiyithandayo ukuthi uma ngabe umuntu ebewumuni kodwa waphenduka wayinikela uNkulunkulu, nayi Ezekiel 33 na Ezekiel 18 yayithola ukuthi umuntu waphenduka, ukuthi zonke izono zakhe ebezenza azikukhunjulwa. Kodwa uyakusinda lo muntu ngenxa yokuguquka kwakhe. Bazalwane, nalo uthando lwezulu ukuthi ngisho noma umuntu ebengcole kangakanani kodwa wayinikela kuJesu. Kodwa zonke izono umuntu ebezenza, ngiyayithanda kakhulu le ndaba ngoba izono zami zaziziningi bazalwane, and ukuthi zonke izono umuntu ebezenza azikukhunjulwa kodwa yokuthethelelwa, abuke izulu engathi akaze one lo muntu. Sayibona le bazalwane, kodwa yenzeka indaba bazalwane ekuthini umuntu aguquke. Sasa ngesifunde nje linye ilanga ngendaba yokuguquka ngempela, true repentance. Ngoba indaba ilapha angifundi sicaphune sishoyo lento ngoba singasho ukuthi Samka zikhulumela amazwi akhe. Ithi as the books of record are opened in the judgment, the lives of all who have believed on Jesus come in review before God. Funda Great Controversy, page 483. Beginning with those who first lived upon the earth, our advocate presents the cases of each successive generation and closes with the living. Says the Lord, kuthiwa iy'ncwadi ziyavulwa ekwahlulelweni, kuthiwa iy'mpilo zabo bonke abantu bake bakholwe kuJesu ziyahlolwa. Kuthiwa kuqalwa ngalabo abakuyibona babephile ekuqaleni la emhlabeni. uJesu iy'mpilo zabo yizona aqale azibeke zibukwe, kuthiwa bese kuqhutshekwe ngesizukulwane emva kwesizukulwane. Kuthiwa bese ukwahlulela kuvalwa kuphi? Ngabaphilayo. Ngathi ngoba ngiyakholwa ukuthi bazalwane ngesikhathi sethu izoqala iSunday Law. Uma uqala iSunday Law ukwahlulela kungena kwabaphilayo. Kuthiwa wonke amagama, every name is mentioned, every case closely investigated. Names are accepted, names rejected. When any have sins remaining upon the books of record, unrepented of and unforgiven, their names will be blotted out of the book of life, and the record of their good deeds will be erased from the book of God's remembrance. Says the Lord, yawajile nto ingcwele beyikhuluma khona manje and nayilotshiwe ukuthi uma ngabe umuntu kunezono angazange ayinikele aguquke kuzona, kuthiwa igama lakhe liyasuswa encwadini yokuphila, futhi kuthiwa ngisho nezenzo zakhe ezinhle bezenzile ziyasuswa encwadini yezikhumbulo. Siyabona le bazalwane, so uNkulunkulu nje asize bazalwane ngempela siguquke. So la kususwa khona amagama abantu encwadini yokuphila, isikhathi la umuntu igama lakhe selibizwe ezulwini. Kuyazwakala nayi ipoint bengifuna siqonde. So igama lomuntu liyangena encwadini yokuphila mayizinikela kuJesu, and then lihlaliswe encwadini yokuphila iminyaka yonke until kufike isikhathi la igama lakhe liyabizwa. Kuthiwa lana every name is mentioned. Yayizwe leyo nto, kuthiwa wonke amagama ayabizwa. Kuthiwa every case closely investigated, kuthiwa wonke futhi ayahlolwa ngokucophelisisa, closely investigated. Do you see now why ukuthi bazalwane i-judgment kusukela ngesikhathi 1844 kuze kube manje iyaqhubeka? So bazalwane, every case is closely investigated. uJesu uyazi ukuthi bazalwane umusa bo wayivalile ngo-1888, Sunday Law iqale ngo-1888, baningi bayeke basinde. Na this year uJesu namanje bazalwane usanxusa, usasicelela isikhathi. Kodwa mawufunda incwadi kaLuka chapter 13, le parable le bazalwane iqala ku verse 6 uya verse 9, mawufundisisa uyathola ukuthi akanxusi unaphakade. Kufika isikhathi lathi yebo ngizokuthela umquba,
yebo ngizozama ukuthi ngivukuse eduze kwalomvino ongatheli isithelo. Kodwa uma ngaba awutheli sengizame konke, lapho ke usengawunquma baba. Jesu bazalwane yasinxusela. Kodwa kuyofika isikhathi athi hayi sengizame konke. Nathi bazalwane, nathi uJesu esinxusela esizama singazameka. Asike siyinikele kuJesu. Kuthiwa la bazalwane amagama ayasuswa encwadini yokuphila mase igama lomuntu libizwe ezulwini. Lokho ngifuna sikuqonde. Now ngiconnecta kanjani ke le ndaba neSunday law? Uyazi ukuthi kuSunday law nakhona kuyasetshenziswa incwadi. Le incwadi esifunda ngazo kujudgment nazo kuSunday law ziyasebenza. Asiyeni incwadi yeSambulo chapter 13. Chapter 13 bazalwane sibukeni. Sambulo ngithe chapter 13. Nasibona bazalwane ku verse 8. Ithi bayakhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni. So ikhuluma ngento esazokwenzeka la abantu bakhuleka kuso isilo. Isilo bazalwane siyazi ukuthi ubani? Upapa, Roman Catholic Church State. Ibandla lamaRoma nombuso walo. Papa. Ithi bonke abantu bayakhuleka kuso isilo, abakhileyo emhlabeni. Bese sithi wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yewundlu elihlatshiweyo solokhu kwasekelwa umhlaba. Seyizolo bazalwane, kuthiwa umuntu mase ithola uphawu lwesilo ngamanye maze ekhuleka kwisilo, into kumele uyazi ukuthi igama lakhe alikho encwadini yani yokuphila. Nawo bazalwane siyazi ukuthi baningi abantu amagama abo asencwadini yokuphila kodwa abazothola ini? Uphawu lwesilo. So before bathola uphawu lwesilo noma ngaleso sikhathi besamukela uphawu lwesilo, kumele kuba ini? Igama liyasuswa encwadini yokuphila kuze leli verse libe yiqiniso. Ngoba leli verse leli lithi awukwazi ukuba nophawu lwesilo kodwa igama lakho lisencwadini yokuphila. So bonke labantu amagama abo asencwadini yokuphila abazothola uphawu lwesilo kumele kube kuthini? Ayasuswa. Siyabona lo bazalwane, yingakho ke siyabona ngalendlela siyabona ukuthi mase kuqala uphawu lwesilo kusho ukuthi ngempela nokususwa kwamagama kwabaphilayo nako sekuqalile. Ngamanye amazwi ukwahlulela kwabaphilayo sekuqalile. Ngoba awukwazi ukuthi uba nophawu lwesilo kodwa igama lakho libe likephi sencwadini yokuphila. But igama lakho belingenile encwadini yokuphila mhlambe ngonyaka othile 1999. Lisuka nini na? Mase igama lakho libizwa ekwahluleleni kwabaphilayo. So kusho ukuthi mase kuqala uphawu lwesilo ukwahlulela nabo kusuke sekungeneni kwephi? Kwabaphilayo. Siyibona lo bazalwane, engicabanga ukuthi icacile manje. Mina ngicacile, mayengacacile iphinde futhi ivideo. Into zikaNkulunkulu bazalwane ziyaphinda ukuze zisicacile kuphinde ukhuleke futhi. Iyacaca nje ngempela ukuthi ukwahlulela kwabaphilayo kuqala maqala uphawu lwesilo. And ukwahlulela kwabaphilayo yikona bazalwane okuzokwenza ukuthi umusa uvale for ini? Ibandla. So for ibandla ukuqala kokuvala komusa kwenzeka mangena uphawu lwesilo. Nabazalwane ngifisa ukuveza ngokusizwa uNkulunkulu izinto ezenzakalayo la emhlabeni ezivezayo ukuthi uphawu lwesilo bazalwane sekuseduze ukuliqala. Ngizoshintsha izithu ngendlela uphawu lwesilo elizenzeka ngayo. Number 1, mawufunda incwadi yeSambulo chapter 13 verse 17, 16 no 17. Kuyasho ukuthi lapha umuntu ongenalo uphawu lwesilo akwazi ukuthenga nokuthengisa. Okusho ukuthi uphawu lwesilo lihlangana nani neeconomy. So uphawu lwesilo kuze likwazi ukuthi lwenzeke, luenforceke, kumele kube ukuthi i-economy iyakwazi ukutracker noma ukulandela ukuthi ubani othengayo and ikwazi ukumvimba futhi nokuthi angakwazi ukuthenga nokuthengisa. Siyibona lo bazalwane. So lokho kudingeka i-economy entsha ngoba le economy esinayo kwamanje ayikwazi ukuyenza leyo nto. Mangikhipha 10 rand manje, khipha 10 rand ngiyothenga ngayo. Alikho irecord elizoba khona mhlambe umongameli la eMzansi ozoba nalo ukuthi ayicha sengithengile. Siyabona leyo nto. So imali kumele indlela esebenza kumele ishintshe from i-paper money to a digital system. So kumele ishintshe imali bazalwane, economic system kumele ishintshe. Number 1 lo ngithe ngizoshintsha izithu ngophawu lwesilo kumele zenzeke phambi ukuthi sifike. So kumele qale kushintshe i-economy ibe digital. And mhlamba ngisho nalokho kuze i-economy ishintshe
njalo kumele kufaile the current economy. Akwazi ukuveza new economy ingafailanga le current. I-history ayiveza nje leyo nto. 1944 Bretton Woods Conference, abantu bayazi i-history, bayazi ukuthi i-economy kwaba khona ushintsho kwi-global economy ngoba yayifeyila i-economy previous economy nge-Great Depression yaqala ngo-1929. Sike siyifunde bazalwane le nto nabanye. So then yashintsha manje i-dollar lenziwa i-reserve currency yomhlaba wonke. There was a new economic system, yabo, kwaba khona i-gold standard kanjalo. So nasebhayibhelini lonto yathola, kodwa anginaso isikhathi sokuya kuyo yonke. Number 2, uPaul wesile into ezokwenzeka, indlela elizokwenzeka ngayo bazalwane. uPaul wesile cela lezi zinto eziwu-2 singayikhohlwa. uPaul wesile lithi iBhayibheli abantu bazobephila esikhathini sokugcina. I-experience yabo izobe ifana ne-experience ka-Elijah. Likusho kuphi lokhu? Incwadi kaMalaki chapter 4 verse 5 no-6. uNkulunkulu labantu bazobephila ngalesikhathi ubabiza ngo-Elijah. Kungani angababizanga ngo-Amos, engababizanga ngoMoses? Bakhuluma ngisho ngomthetho. Kumele ngababize ngoMoses. Kodwa uNkulunkulu abizanga wonke labanye abaprofeti, usibize ngani? Ngo-Elijah. Ngoba i-experience ka-Elijah okanye i-experience ngey'nsuku zika-Elijah izofana ne-experience yethu namhlanje. Kuyazwakala bazalwane? Now yayithini experience ya-Elijah? Ngesikhathi ka-Elijah kwakuney'nshushiso, kwashushiswa abangcwele. Yini yenza ukuthi bashushiswe bazalwane? Kwenzeka izinto eziyinhlupho emhlabeni. Kwakhona isomiso, kwakhona indlala, kwakhona ubhubhane. uJezebel kwawuyena otshena ubani? Inkosi Ahabu ukuthi lezi zinto ziyenzeka nje la emhlabeni yingoba abantu basukile kuBaal unkulunkulu wangempela. Babesho kanje, wayisho kanjalo uJezebel ethi uBaal unkulunkulu wangempela, abantu basukile kuyena. Hawu ngempela, yebo basukile. Futhi abantu abenza ukuthi abantu basuke kuNkulunkulu uBaal yilaba prophet bakaJehova. And then aqala lapho abantu bakhonza uJehova bashushiswa, babulawa. No-Elijah wasinda ngoba u-Elijah wayehamba aye la uNkulunkulu athi akaye khona. Mayithi hamba eZarafat aye khona, mathi hamba lapho eSipe uya khona. Wayenza nje lento esho uNkulunkulu, wasinda kanjalo u-Elijah. Siyabona leyo nto. So ngisho ukuthi kweqale kwenzeka izinto, and then masenzeka izinto kathiwa abantu abenza ukuthi kwenzeke lezi zinto yilaba kaNkulunkulu. Siyabona leyo nto, then bashushiswa. Nakuthina kuzenzeka kanjalo. Siyabona kuMatthew 24 verse 7 kwenzeka into eziningi, kunendlala, kunobhubhane, kunempi, kunokushintsha kwezimo zezulu. Uyazi ukuthi bazalwane, mawufunda kuverse 9 kaMatthew 24, iBhayibheli lithi lapho bayakhonikhaphela osizini banibulale, niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. So abasali bodwa manje njengoba besenza kuverse 7. Manje kuverse 9 sebelwa nathi, sebezonda thina amaKristu. Siyabona leyo nto. Kwenzeka kanjani? Ngoba lezi zinto ezenzekile bathi zikhozwa yithina thina esingamaKristu. Kuzenzeka kanjani lokho? Thulubheke uNkulunkulu uzosambulela. Ake sibuke manje lama signs bazalwane. Sesibukile ukuthi iSunday law izofika kanjani. Ake sibukeni bazalwane. Into yokuqala engifuna iveze indaba ye-economy. Uyazi ukuthi kuyo yonke indawo ufunda kuyona manje kukhulunywa ukuthi i-economy iyacollapse, iyafaila. Ubheke kule sithombe, ubheke nala kule indaba lana bazalwane. Into manje lento le ibinga 28 October manje. So 90% chance of pretty big recession strikes by 2023. Siyabona leyo nto bazalwane, kuthiwa it's not just a recession, into a big recession 2023. Lento ikhulunywa umbhali weindaba, lento ikhulunywa ngumuntu uprofessor we-applied economics ofunda kephi, ofundisa kephi? John Hopkins University America. Siyabona lento bazalwane. So abantu bahlakaniphile laba ababuka izinto bayabona isimo sishintshe kakhulu. Now iBhayibheli alisho ukuthi ngo-2023 umnotho uzofeyila. iBhayibheli alisho ukuthi ngo-2023 lonto izokwenzeka. But iBhayibheli nomoya wesiprofethi into eziyishoyo ukuthi i-economy izofeyila yona ukufeyila nakanjani. Kodwa libekanga ngasikhathi. But siyakubuka la masifunda lezi zinto ezibhalwe labantu labazana ukuthi hey kungenzeka kube ngo-2023 ngoba phela abantu abafundayo lezi zinto abahlakaniphile yizazi. Njengokuthi nangesikhathi sikaJesu kwakunezazi ezazifunda ama-signs, and lezi zazi zazisazi mase kuzalwa uJesu ukuthi seyizaliwe uJesu. Siyabona lona bazalwane, singabathathi kancane abantu abayizazi. Ngezinye izikhathi uNkulunkulu uyakhuluma esebenzisa bona, ekhuluma nathi ngoba ngezinye izikhathi nasisuke silele.
So bazalwane lo 2023 singawuthathi nje sikubheke nje. Kungenzeka ukuthi ngempela kwenzeke lo ngalesikhathi. And that's why bazalwane nginikhumbuze nangendaba country living nayo ibalekile. Ngoba uzorenta ngani mase kuphelele imali economy mase collapse. Uzothola seseyikweletini ezimangalisayo. Kube nzima nokuthi manje ukwazi ukuphuma iye emaphandleni ngoba phela nakho lokho kuyadinga iplanning, kuyadinga futhi nokusebenzisa kani kwemali. Buka nala. Ngikhuluma nje ngemali ukuthi izofeyila. Nale article ikhuluma la ngeSouth Africa. Ithi the worst is still to come. 2023 will feel like a recession to many. Yabona leyo nto. Lana kuse Italy could be in recession in 2023. So yonke lento ikhuluma ngokufeyila kwemali. Now why besitshena ukuthi imali izofeyila? Ngokuyaniqinisa ingoyibona benze ukuthi imali ifeyile. Labantu laba abasetshenziswa ngesathane kule mibuso le. Why befuna imali ifeyile? Buka islide esilandelayo. Ngalesikhathi imali ifeyila. Siyatshena la ku Euro News ukuthi izizwe eziningi ziya experiment abazalwane ngento ekuthiwa yini ama CBDCs, Central Bank Digital Currencies. Seyizwa leyo bazalwane. So i digital currency ukuthi they are experimenting ngayo kuthiwa over 100 countries. And kuthiwa amanye ama countries sebeqalile ngisho nokuyisebenzisa full time. Siyabona leyo nto. So like China for instance, China say ku digital currency. And lento sathana ufuna umhlaba wonke uyenze. Yayizwa lento bayishoyo but the history of money is entering a new chapter. Yakuthi lento besikhuluma ngokwesambulo chapter 13 verse 17 ukuthi phambi ukuthi iPaul silo singene imali emele ishintshe. The economy must change. Ikwazi ukuthi abantu bakwazi ukuthi batrackele and lo idinga digital system. Asweni la amagama abazalwana mhlambe abovu kuthiwa the digital currency nayo into ezosiza izizwe zikwazi ukuyenza. Kuthiwa and that it could lead to the financial censorship of citizens in the future. Siyibona leyo nto. So kuthi ama digital currencies ayasiza izizwe nababosi nohulumeni ngokuthi makune digital currency umuntu ongathi akahambiselana nomthetho bayakwazi nokuthi bavele bamkhiphe nje ku-economy. Ngoba i-digital vele cishe nje igama lakho ukuthi lo akasakwazi ukuthenga ayinto ezoyikwazi ukuyenza. Siyibona leyo nto. And do you see ukuthi leyo nto leyo ayenzeki with paper money but ukuthi yenzeka ke-digital currency. And ileyo nto vele kumele ikwazi ukuthi yenzeke ukuze kuthini kungene uphawu lwesilo bazalwana sengozini. Now njengoba imali ifeyila bazalwana, okunye engifisa ukusho ukuthi abantu abaningi ba depressed bangena kuyi-stress njengoba imali injani ifeyila. Yabo? Now bazalwane, do you know ukuthi lokhu depresseka nokustresseka kwabantu nabanye baze bayibulale? Uyazi ukuthi yini eblamewayo la? Ngifuna sibuke inye article bazalwane. Kuthiwa a new study by economists Tyler Giles, Daniel Hungerman and Tama Uwestrom bese kukhulunywe i-title ye-study. The study finds that the cause of the dramatic increase in so-called deaths of despair, such as suicides, deaths by opiate addiction and overdose, and alcoholism, is quite simply the decline of organized religion. Kuthiwa i-cause unobangela wale kufa lokhu nale depression bazalwane ukuthi abantu abasakholwa. Kuthiwa it's the decline of organized religion. Yayizwa leyo nto. Siyaqhubeka i-study asibukeni. Kuthiwa yet the most powerful aspect of the study, especially for readers. Lento by the way i-article ya this year le ibimanje nje ngo-August mase kuphele August almost September. Yet the most powerful aspect of the study, especially for researchers of post-liberal order, is that the authors track the rising despair and the decline of religion most precisely to the repeal of blue laws. Say the Lord, kuthi abantu abaningi bazalwane mabeyi-track abanye betracer ukwehla kwenkolo kuthi abakutracer back to isikhathi la kususwe khona imithetho abathi ama-blue laws. Then yaqhubeka yasho la ithi these laws have been shown to be strongly related to religious practice, creating discrete changes in incentives to attend the religious services. The repeal of these laws lowered religious participations. Yayizwa leyo nto.
Uthi manje lo baba lona, I do not believe we can survive as a country without restoring something as simple as blue laws. Yini lama blue laws ekuthiwa mabuye abazalwane? Sizobona manje. Kuthiwa even if you're an atheist, you could at least see it from the point of view of the economist. Angisho umbhalo uthi bonke abantu bayakuthola uphawu lwesilo. Ngaphandle kwale ngcosana abazalwane elotshiwe encwadini yokuphila. Phandle le ngcosana izobe inikele kuJesu emlandele nokuyaphi. Now mathi wonke umuntu ethola uphawu lwesilo, kusho ukuthi even nama-atheists azoyilandela lento ye-Sunday law, azothe isonto lingcwele aseligcineni ngempela. Siyayibona leyo bazalwane. Now uyabuka ukuthi manje kwenzakalani? Ama-economists abona abafundisi, aba-economists athi ama-blue laws abalulekile. Yini ama-blue laws? Nayi isithombe la. Ngithathe nje ku-Wikipedia. Ithi blue laws, also known as Sunday laws, Sunday trade laws, and Sunday closing laws, are laws restricting or banning certain activities on specified days. As you see, kuthiwa blue laws, also known as what? Sunday laws. So blue laws is Sunday law bazalwane. And kuthiwa manje uthi lo muntu, we cannot survive. And this is based on the study esenziwa ama-economists, hayi abafundisi. But we cannot survive as a country without restoring something as simple as blue laws. Se-America lapha. And siyazi ukuthi ngokwesiprofeto iSunday law iqala kuphi? E-America, and then igcwala umhlaba wonke. Kodwa ngeke sikhona bazalwane engabuyanga iSunday law. Yabona bazalwane seseduze kanjani? Makungena iSunday law sithe kwenzekalani bazalwane? Ukuqala kokuvalwa komusa kwensana. Bazalwane. uNkulunkulu asisize. Ayesibukeni la. So kuthiwa abantu bayahlupheka, bayashona, bayayibulala, inkinga ikephi? uSunday ukhishiwe. So do you think kona mzalwane oshumayela ngesabantu, ofundisa ukuthi ufundisa abantu isabatha esuku kaNkulunkulu, do you think abantu abayibulela, abantu abadepressed, mase convinced ukuthi into eyenze ukuthi kwenzeke konke lokhu ukuthi uSunday vele ukhishiwe out of the picture? Do you think bazobe beqhubeka kahle bethi siyacela abantu ke ukushumayela ngesabatha ngoba phela manje into ebalekile uSunday ngoba kungenxa yokuthi sikudelelile uSunday ingakho manje kwenzeka lezi zinto? Do you think bazobe bekhuluma kahle? Cha, abantu angisho bazobe befile, abanye bafelwe izihlobo zabo, abanye ba depressed, zonke lezi zinto. Ngeke bakuqhwele uzoza ngenkembe ikhale ekhanda impela. And lapho kuyoqala intshushiso bazalwane, intshushiso yenzeka kanjalo. Asibukeni nalesi slide. Lana ubaba ukhuluma nge-psychology, naye udokotela kona umfundisi, udokotela lo. Ukhuluma ngokuthi singabantu siyakwazi ukubezelana nezikhathi ezinzima mawukuthi simane nezikhathi kodwa zokuphumula. Lezi zikhathi zokuphumula uze azibize uzibiza ngegama la athi i-safety physiology. La umuntu ethole isikhathi sokuphumula. And kuthiwa le safety physiology ikunikeza ukubekezela okumangalisayo, ukwazi ukukhupha nje nezimo. So nayo lento ibuyela kulento besiyifunda manje ukuthi abantu abaningi manje bakwazi ukukhupha nezimo ezinzima, bayebulala kwenzeka ukuthi nokuthi. Ake sibukeke lo dokotela, angisho lesi study besifunda senziwe ama-economist. Ake sibuke manje lo dokotela uthi yini ezosiza abantu ukuthi babe nalo le safety physiology. Iya-arguisha la ukhuluma nje nge-science la kule slide sokuqala ukuchaza le safety physiology le. Manje sibukeni bazalwane yini esinikeza le safety physiology. Uthi the Sabbath, a day of religious observance and abstinence from work, is really much more than just that abstinence from work in devotion to a God. The Sabbath included time for rest, time for feasting, time for communing, time for spiritual connection, and time for faith. So the concept of a Sabbath, an assurance that at least once a week we get to move into a safety physiology to heal, be healthy and well, is one of recovery and therefore resilience. So the concept of the Sabbath bazalwane ngoba kuthiwa isabatha ngoba lisenza ukuthi sithole lo safety physiology akhuluma ngayo,
kuthiwa iyona esisizayo ke manje sithole ini ukubekezela i-resilience lento esiyidingayo. Buka uthini kuthi a Sabbath or sabbatical need not have a religious connotation. Kuthiwa isabatha esizolkhetha njengomhlaba akudingekanga ukuthi kube isabatha elithini ewisabatha lenkolo, ngaba nje isabatha nje lokuthi siphumule singene kulani kule safety physiology, siphumule nje izintweni zethu, kunqunywe ngomthetho ukuthi vele ngesabatha izinto azime. Siyibona leyo nto ithi as we give time to ourselves for a Sabbath and sabbatical to build our resilience, we can also give time to our planet for regeneration, rejuvenation, recovery and resilience. Yayiza manje ngena ini climate change. Kuthiwa isabatha alizusiza thina kuphela. Mabethi isabatha abasho isabatha lelisilaziyo bazolanda ngomgqibelo. Kukhulunywa la ngesabatha nje noba yisoluphi usuku elisilikhethile ukuthi sophumula ngalo. Kuthiwa manje manje sisithole isabatha njengabantu sizokwazi ukuthi siphumule thina sibe namandla okubekezela. Futhi le planet yethu nayo izoba namandla okuthini okubekezela, izokwazi ukuthi i-climate change ihlehliseke. Nabazalwane yabona umqiniso, lezi zinto eziningi abayikhulumayo ziyiqiniso but bayixuba namanga ngokuthi isuku elizonqunywa isonto. Angizuthini last slide le uthi ngifuna singibone uthini. Uthi we may not yet be ready for these concepts nor the adjustments to make a better reality, but at some point we will tire of our suffering and perhaps open up to them or perish. Uthi bazalwane okwamanje abantu abaningi mhlambe angeke bayamukele le ndaba yokuthi kube khona usuku olulodwa elinqunyiwe ngokomthetho ukuthi wonke umuntu usuku nje alibekile libe usuku elingcwele lingenziwa lutho. Uthi yebo abantu abaningi abikho ready ukwenza leyo nto, but ithi kodwa iyaqhubeka lo dokotela uthi kodwa ngenxa yobunzima obenzakalayo la emhlabeni kuthiwa sizogcina sesivulelekile okwamukela le mithetho le. Uthi masingakwenzi lokho sizobhubha. We need to do that or perish. Yayizwa lento bazalwane. So do you see ukuthi yonke into ikhonjwa ekuthini kumele kugcinwe isonto njengesabathi? Iyalapha bazalwane. And uNkulunkulu asilekelele kakhulu. Lento enzekalayo ilento efana nento eyenzeka kuJesu. Yabona njengabantu befunda kanje, befundiswa odokotela, befundiswa ama-economists ukuthi nasi isimo, abantu yibona abazozifunela bona isabatha, isonto. Ngoba isabatha labo bazothi isonto bona, ngoba umhlaba ukakhethi la, but njengokukhuluma nodokotela umhlaba kumele ukhethe, and mawucabanga lokhu usuku umhlaba ozolukhetha isonto. Yibona lo bazalwane, and bazalwane kuzoyenzeka lento yenzeka njengakuJesu ukuthi abantu yibona abakhetha kuyena uPilate athi akubulawa uJesu. Sekhumbula akubona amaFarisi odwa athi akubulawa uJesu, kwakungabantu kwakuyisixuku. Mawufunda kwincwadi kaMateyu 27 kuverse 20 lithi iBhayibhile, the priests and the scribes they persuaded, ukuthi yibona abapriesti namascribes atshela abantu ukuthi akukhululwe uBarabhas akubulawe ubani uJesu. Ngempela ke manje mase ibuza uPilate ngimenzeni lo, ekhomba uJesu inkosi yezulu ekhomba nje ithatha kancane, ngimenzeni lo. Abantu ukuthi abazalwane kangathi yizingonyama, ngathi amadimoni bekhala ukuthi mbethelele yabo, and then uJesu wabethela. So ngifisa sibuka ukuthi umthetho wokushushisa uJesu awusukanga kuPilate, usuke ebantwini waya kuPilate. And then uPilate ngenxa yokuthi uyipolitician ufuna ukujabulisa abantu wagcina naye ethini ewuvumela. And kuzokwenzeka kanjalo bazalwane ngalento esizifundayo ngempela. Kwabantu they are being convinced ukuthi hey, into esisusayo kahle ekuthini singakwazi ukenjoy kahle impilo ukuthi isonto siligcine, bagcina beligcina isonto. Then kuzoba nomthetho ke bazalwane ophoqayo ukuthi isonto aligcine, wena oshumayela isabatha usenkingeni. Yizwa nasi isicaphune esiyishoyo lento, angisifakanga la ku-screen kodwa nasi ngizosisho. Mawufunda ku-Great Controversy page 592 ithi political corruption is destroying love of justice and regard for truth, and even in free America
rulers and legislators, in order to secure public favor, will yield to the demand for a law enforcing Sunday observance. Sayize leyo nto ukuthi abazalwane ipolitics elenza ukuthi manje abantu bangabi nandaba neqiniso. Kodwa futhi ngisho nala eMelika ababusi ukuze bathandwe ngabantu bazogcina bevumele umthetho wokuthini bokuphoqa isonto. Sunday law bazalwane leyo, and yenzeka kanjalo kuJesu nakuthina kuzenzeka kanjalo. Why abantu bazofuna kuphoqa isonto? Yingoba bazoconvincewa ngabaphathi bamasonto wabo ukuthi hey sisenkingeni nje kungenxa ukuthi abantu bayekile isonto. Ama-atheist wona abe convince ama-scientists njengoba sibuka o-doctor nama-economists. Sayibona nini bazalwane? So isikhathi ngempela sesiphelile. Isikhathi siphelile bazalwane. Isikhathi siphelile. Na okay, nami sesingiphelele ngifuna ukuvala manje. But nje ukuthi sijulile lezi zinto. Yabona nalokhu kaPapa siyatshena la ukuthi uPope bazalwane. I-article le ngifuna manje ngo-October nje. Itolikwe ngwesingisi la kade bibhalwe ngolimi laseRussia. Iyasho ukuthi bazalwane uPope manje seyabizwa ukuthi kube uyena okhuluma izinkulumo zokuxazulula isimo saseRussia nase-Ukraine. Why lokhu kubalekile? Ingoba iBhayibheli phela lithi iPope yini ngambe ngesiZulu, the wound, ukuthi the wound is going to heal. Sayizolani bazalwane ukuthi ingozi yayo izophiliswa. And ukuphiliswa kwengozi kwePope ukuthi ibuyele ithole i-political influence, ngoba ngesikhathi ithola i-deadly wound iPope ngo-1798 azange kuphele ibandla, but into ibandla layiluza i-political influence. So mase kubuya i-political influence sekuyaqala kuyaphila ke manje, the deadly wound is healing. Ayikabi fully healed, but siyabona la amasanzi ukuthi iyahilisha bazalwane. Ukusho ukuthi kuthina siyinsali ukwahlulela sekuzongena kuthina. Uyicabange leyo nto mzalwane ukuthi njengoba uphila ngabe uready yini for the judgment to enter on your case. Ngoba sekudluliwe kuwena awukwazi phela uqhubeke wone. So uJesu mayibona still awukayenzi lento uNkulunkulu asitshela yona ku2 Corinthians chapter 7 verse 1 la ukuthi we need to perfect holiness. Sitshela uNkulunkulu kodwa sisizwa uyena asinawo amandla. Ithi let us perfect holiness in the fear of God. So kanjani uNkulunkulu ngomoya wakhe engcwele? If we have not done leyo nto bazalwane sizoma kanjani ekwahluleleni? Njalo bazalwane eBhayibhelini makukhulunywa ngokwahlulela umbuzo usuhlezi uyedwa, siyakuma kanjani? How shall we stand? Nali iBhayibheli ivesi elisitshela ukuthi kumiwa kanjani. Asiyeni incwadi yamaHubo. Yibe sengizofana. AmaHubo bazalwana yibona sitshela ukuthi sima kanjani ekwahluleleni. Iyodwa nje into ekumele sihlukane nayo bazalwane ekwahluleleni. Nayi le part bengithe bazalwane ibalekile kakhulu, asiyibukeni. Ukuthi sihlukana kanjani so. Alright. Yini ekumele siyenze ukuze sikwazi ukuma ekwahluleleni? Buka la kuthiwani la. Ithi ngalokho uMahubo chapter 1 verse 5. Ngalokho ababi abayikuma ekwahlulelweni nezoni ebandleni labalungileyo. Sayizolani bazalwane kuthiwa into eyenza ukuthi abantu bangakwazi ukuma ekwahluleleni yini? Ukuthi babe yizoni nokuthi babe ngababi. So into eyenza ukuthi umuntu angami ekwahluleleni yini? Isono ngamanye amazwi amafishane. So ukuze sikwazi ukuma nathi ekwahluleleni bazalwane into ekumele siyenze kakhulukazi even more than ukuthi sazi wonke lama event. Kubalekile siwazi ama event ukuze sazi isikhatsini manje. But into ezosiza kakhulu bazalwane ukuhlukana nesono. Ukuze sikwazi ukuma ekwahluleleni ukuthi sifane noJesu. Na ngicela ukuyivesa bazalwane ngokusizwa uNkulunkulu into esisizayo ukuthi sihlukane nesono. Asiyeni incwadi kaJohane. Sibuke nje le ndaba. Le ndaba ingithintile bazalwane. Athi ngiyifunda. kuJohane chapter 3. John chapter 3. Ayesibuyeni bazalwane ngokusheshsha. John chapter 3. Uthi lana uJesu ku verse 14, njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo
abe nokuphila okuphakade. Sayizwa leyo nto? Do you know bazalwane? Hey, le ndaba ijulile. Uthi uJesu njengoba nje ehlane uMose ephakamise inyoka, naye uJesu kumele aphakanyiswe ukuze abantu basinde. Sayizwa leyo nto? Kwakwenzekani ehlane ngalesi sikhathi ngalesibonelo uJesu asipha sona? Mawufunda kuNumbers chapter 21, abantu siyathola babemdelile uNkulunkulu, bamdelela uMose. uNkulunkulu wathi okay, akunankinga, ngizosuka ke mina. Wathi mayisuka uNkulunkulu yasuka neprotection yakhe. Abantu balunywa izinyoka. Bathi sebefile abanye, abantu bayocela intethelelo. uNkulunkulu wathi kuMoses, akakhe inyoka yethusi. Kuyowenzeka ukuthi noma ubani oseyilunyiwe yenye yale inyoka eziyingozi, mayibuka inyoka yethusi yakusinda. Sayizwa bazalwane? And kuthi abazalwane umuntu ngokubuka nje le nyoka yethusi wenze njani? Uyasinda. And manje uJesu usenza leso sibonelo uthi abantu basinda ngokubuka yena. Yabona bazalwane kule ndaba leka Mose, ya abantu basebelunyiwe inyoka, upoison sewusegazini. Inyoka singathi represent uSathane, upoison lo yenyoka representa isono. Kuthi ayoseyisegazini upoison, abanye ngamandla abo okugcina ngcise bengenamandla, kuthi babathi nje babuka kancane baphila. Kwangenandaba ukuthi upoison sewungene kangakanani egazini, kwangenandaba ukuthi upoison sewufike kanjani enhliziyweni noma kubuchopho bomuntu. Umuntu kwakumele nje abuke poison ulahlekelwa ngamandla. And uthi uJesu masibuka yena bazalwane, upoison wesono ulahlekelwa ngamandla. Masimbuka kodwa simkholwa, simthemba. Into ebalekile ezoletha insindiso bazalwane akuzona into eziningi uJesu, ukuthi simthembe kodwa nokuthi sifunde impilo yakhe. Inkinga yethu bazalwane thina siyazifunda into eziningi, kodwa simfunda uJesu. Njengoba sisondela kulesikhathi la sidinga ngempela ukwahlukana nesono, benginxusa kwibandla lensala ukuthi ake senze impilo kaJesu ibe impilo yethu. Masivuka siyimindeni sifunde impilo kaJesu. Ayikho impilo kumele ngaba siyazi njengempilo kaJesu bazalwane. Kubuthi uJesu abantu bangabakholwe nje ukuthi uJesu ubafele, sono solahlekelwa ngamandla. Futhi nangokuthi baqhubeka bayifunda impilo kaJesu, beyibuka, beyikholwa, sono silahlekelwa yini? Ngamandla. Asike sizwe bazalwane izicaphuna ezikhulumayo ngale ndaba. Into ebalekile ngempela ukubona uthando kaNkulunkulu, ngoba mawubuka impilo kaJesu, into ebhaliwe empilweni kaJesu yini? Uthando kaNkulunkulu. Yizo lesicaphulo bazalwane sikhuluma la ukuthi yini uNkulunkulu owayithi, ngisho uNkulunkulu imbalo owayithembele kuyona ukuthi ilento iyona nto ezosusa isono enhliziyweni zabantu. Khona isikhathi la uSathane exoshiwe ezulwini, nabantu sebewile esonweni, uAdam noEve bewile esonweni. uSathane wathi cha, ngoba nabo benze isono njenganami, nabo ngeke basakwazi ukuthethelela. uNkulunkulu uthi cha ngeke kwenzeke kanjalo. Uyamchazela ukuthi kungani. Ngifunda ku Desire of Ages page 761. Uthi, but man was deceived, his mind was darkened by Satan's sophistry. But the height and depth of the love of God he did not know. For him there was hope in a knowledge of God's love. Says Leon, by beholding his character he might be drawn back to God. Kuthi bazalwane, umuntu kathi esiwe sonweni yena wayekhohliswe ngiSathane. Ingqondo yakhe yayivalwe ngiSathane ngamanga wakhe. Kuthiwa ukujula nokuphakama kothando lwaNkulunkulu ebengakwazi. Kuthiwa kumuntu nanamhlanje kusenethemba lokuthi isono singalahlelwa ngamandla. Liphi ithemba? Lithi kunethemba ngokuthi umuntu azi uthando lukaNkulunkulu. Bazalwane, inkulu indaba esothandeni lukaNkulunkulu. Ithi umuntu ngokubuka isimilo sikaNkulunkulu angabuye futhi aphenduke asondele kuNkulunkulu. Inkulu indaba esesimilweni sikaNkulunkulu. And uthando lukaNkulunkulu nesimilo sikaNkulunkulu bazalwane kutholakala kephi? kuJesu, kwimpilo kaJesu. Mawungayifunda impilo kaJesu ungayicabangi, ngeke ulibone uthando lukaNkulunkulu, ngeke usibone isimilo sikaNkulunkulu. Ungagcina nje uthi uyakholwa, but ibe impilo yakho iveza ukuthi awukholwa. Ube unabantu othi ngeke uzibathethelele. Ube unabantu uthi hayi wena ukhulumisana nabo ngoba kwenza u1 no2 no3. Siyabona leyo nto, lokho sekuveza awukamazi uJesu.
ube usathanda isono lokho vese awukamazi uJesu. Kunezinto othi awufuni ukuhlukana nazo awukamazi uJesu. Bazalwane, akazi noma siyayibona lento ngalendlela engiyibona ngayo. Lana kuthi uNkulunkulu etshela uSathane ukuthi cha ngeke ngikwazi ukuthi abantu ngithi ngeke baphinde basinde ngoba bawele esonweni. Ngoba kusenethemba for abantu. Ithemba liphi? Ekuthini abantu babone uthando lwami nesimilo sami. So bazalwane, lento yothando lukaNkulunkulu nesimilo sikaNkulunkulu iyithemba lezulu. Yinto izulu elithembele ngayo ukuthi umuntu mhla abona umuntu lento le. Mhla umuntu ebona lento le. Isono bazalwane siyaqala ukulahlekelwa ngamandla. Silahlekelwa ngamandla ngempela. And lento bazalwane ivezwa empilweni kaJesu. Ingakho uSathane engafuni ukuthi abantu bafunde impilo kaJesu. Bazalwane, asike sizinikele kuJesu. Buka lesicaphulo lesi. Sibuke nje bazalwane lesicaphulo lesi ngempela. Bazalwane, lujulu uthando kaNkulunkulu. Ngizofunda nje bazalwane ipart encane la. Noma ngiyifunde yonke. It is the purity, the holiness of the life of Jesus as presented from the word of God possesses more power to reform and transform the character than do all the efforts put forth in picturing sins and crimes of men and the sure results. Angengimela. Uyayizwa lento bazalwane ekhulunywayo kuthiwa ubungcwele nobuhle bempilo kaJesu njengoba nje ivezwe ezwini likaNkulunkulu kuthiwa inamandla yokuguqula umuntu nesimilo somuntu ngaphezulu kwazo zonke ezinye izinto, nangaphezulu ukuthi abantu batshele ukuthi ubuke lo muntu umumbi kanjani, ubuke into ezenzeka namhlanje emhlabeni nje zimbi kanjani. Kuthiwa leyo nto ayinamandla, into enamandla yimpilo kaJesu. Sayitshela bazalwane, iyaqhubeka ithi one steadfast look to the Savior uplifted upon the cross will do more to purify the mind and heart from every defilement than will all the scientific explanations by the ablest tongue. Kuyazwakala bazalwane, kuthiwa ukumbuka nje uJesu ephakanyisiwe esiphambanweni kuthiwa kuyokusiza ukuthi ugezeke kuzo zonke izono, ngaphezu kwazo zonke izinto ubungazizwa kubantu abahlakaniphile la emhlabeni. Kuthiwa one steadfast look, umbuka nje uJesu, umbukisise kodwa, kuyokusiza bazalwane ekugezeni zonke izono. Hayi nje isona esodwa, ukuphinga kuyaphela la, amanga ayaphela la, inzondo iyaphela la, ukuyiphakamisa bazalwane kuyaphela la, ukuthanda oTV, ukuthanda icompetition bazalwane kuyaphela, ngoba icompetition ayizanga nezulu bazalwane. Yabona nje emabandleni sithanda icompetition, makuno Pathfinder, makuno Adventurers competition bazalwane, ukuqhudelwane kuhambe kuyodlala ibhola ziyaqhudelana ingane. uNkulunkulu akekho kuleyo nto. Lithi iBhayibheli mawufunda incwadi kwabaseFilipi chapter 2 verse 3 kuthi akungenziwa lutho ngokuqhudelana nangokuyikhukhumeza. Sayizwe bazalwane, ithi kodwa umuntu ngokuthobeka kwenhliziyo akabuke abanye ukuthi bangcono kunaye. Sayibona leyo nto. Ithi iBhayibheli akungenziwa lutho ngokuqhudelana. Angikhathali noba yenziwa abantu basebandleni, makunomqhudelwane uJesu akekho lapho. And kuthi ngokubuka inhliziyo, ngokubuka impilo kaJesu, le spirit sokuqhudelana esikhona ngisho nakubafundisi nakubashumayeli baqhudelana abantu ngokushumayela, baqhudelana abantu ukuthi ngiyona umfundisi ogqoka amasudu amahle, ngiyona yeyiza leyo nto. Oh mama no sisi, nje mina ogqoka kahle ngempela nje kunabo bonke lapha enkonzweni. Lezo zinto ziyaphela masibuka uJesu. So the reason I was running sikule state sekusona ingoba uJesu simbeke ecaleni senze zethu izinto. Akubuye uJesu siyobona. Ngoba bazalwane uthando kaNkulunkulu ngempela liyamangalisa. Liyamangalisa nje ngendlela eyisimanga. Uyazi ukuthi ngesikhathi abantu bengene esonweni, bewa esonweni, kuthiwa bazalwane mawufunda ku Patriarchs and Prophets page 63, kuthiwa bazalwane ingilosi zaye ukucula kwakunokudangala nesadness emangazayo ezulwini. Oyicabange nje mama, baba, bhuti, sisi, into eyisenzeka ezulwini kathi uAdam noEve bewe esonweni, kuthiwa ingilosi bazalwane
sadness, kwakunokukhala okumangalisayo. And then siyatshela ukuthi kwaba khona i-meeting ekhona between uJesu noNkulunkulu uBaba. Now bazalwane ngifisa sibuke lana kule meeting izinto ezenzeka. Yizo bazalwane lento yangibusisa kakhulu. Ngizofunda la ku Patriarchs and Prophets page 63. Kuthiwa before the Father he pleaded in the sinner's behalf. Kuthiwa uJesu wabanxusela Adam no-Eve. Kuthiwa long continued was that mysterious communing, the council of peace for the fallen sons of men. Kuthiwa le meeting le bazalwane yathatha isikhathi eside. Wena wayetshela ithatha isikhathi eside mhlambe ngoba kusabekwa icebo lokuthi yini ezokwenziwa ukuze phela basindeke labantu. Cha i-quotation yaqhubeka ithi the plan of salvation had been laid before the creation of the earth, for Christ is the lamb slain from the foundation of the world. Siyabona leyo nto, lokho siyakuthola kwiSambulo 13 verse 8. So kuthi uJesu bazalwane icebo losindiso laselikhona kungakadalwa ngisho ukudalwa umhlaba. Sayizwa leyo nto? Icebo losindiso lasenjani? Laselikhona. Yini pho eyenza ukuthi ke mase abantu bewile esonweni le meeting lena between uJesu noBaba ithatha isikhathi eside kangaka? Yini eyenza ukuthi kuze kuhlale isikhathi eside kule meeting uma ngaba vele icebo nali selikhona seliphambi kwabo? Inda kungani bavele bangasho ukuthi hayi nali icebo ukuthi selibekile asenze lento esisiplanile? Nayi bazalwane isizathu esenza ukuthi i-meeting iqhubeke isikhathi eside. Lamagama abuva siwabukeni. Kuthiwa yet it was a struggle even for the king of the universe to yield up his son to die for the guilty race. But God so loved the world that he gave his only begotten son. Sayizalwane bazalwane. Kuthiwa bazalwane into eyenza ukuthi kuthathe isikhathi eside yingoba kwakunzima ngisho nakuNkulunkulu imbala ukunikela ngendodana yakhe. Kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu ulithande kangaka izwe wagcina enikela ngendodana yakhe bazalwane. Siyalibona lo thando. NakuNkulunkulu kunzima. And yakhumbula naseGetsemane nakuJesu kunzima ukuthi ngempela athathe izono zethu. Ethi Baba uba ngaba kuyenzeka le ndebe ayidlule kumina, waze wakhuleka kathathu. Kodwa uJesu ngenxa yothando analo for thina wagcina ethi ayicha. Noba yini Baba, as long as abantu basinde. So bazalwane asibukeni kuJesu. Ayisibukeni kuJesu, sithandiwe kakhulu izulu. Bukani bazalwane lesithombe. Ake sibukeni le ndoda bazalwane eyayidela ngenxa yezono zethu. Buka uPilato eyikhomba bazalwane. Ithathe inkosi yezulu le ime kanje. Nemvimbo emqolo bazalwane. Konke lokhu uJesu ngenxa yethu. And kuthi bazalwane masibuka lento isono selahlekelwa amandla. So ngiyamema bazalwane ukuthi sibukeni impilo kaJesu. Kuyifundo ezilandelayo sizofunda ngempilo kaJesu nangokuphela kwesikhathi so that sikwazi bazalwane ukuba ready. Athi uNkulunkulu angabusisa ke asivaleni bazalwane ngomkhuleko. Ngiyanxusa bazalwane sihlukaneni nesono ngokusizwa nguJesu asikwazi ukuzenzela. So masingabuki uJesu bazalwane siyalahleka. Sikwazi ukuzenzela. Mawuzama ukuzenzela ungahlukana nento okwesikhashana kodwa phela ubuyele kuyona. Kanti mawubuke le ndoda enamandla, isono silahlekelwa ngamandla. Ake sikhulekeni. Nkosi yezulu nomhlaba wonke, siyazithoba phambi kwakho, siyakubulela Nkosi ngelizwi lakho. Siyacela Nkosi ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Konke sikufundile Nkosi kakhulukazi sibona ba ukwahlulela kwethu siphila kuzoqala maduzane. Ngiyacela Nkosi usincede sifunde ngesimilo sakho empilweni kaYesu. Sifunde ngothando lwakho Nkosi. Ngiyacela usiguqule Nkosi nathi konke okungelile uthando ukuthi kusuke Nkosi kulahlekelwa ngamandla. Ndiyakubulela kakhulu Nkosi yezulu ngesifundo siphe sona. Ndiyakucela ngomoya engcwele usifake enhliziyweni zabo bonke abantwana bakho bamamele. Nceda Nkosi abantwana bakho, uyabazi Nkosi izinto abasokola ngazo emakhaya, kwi-families, ukuxabana, ungavani kotata nomama ekhaya, ungavani kwabantwana nabazali. Nkosi cela ungenelele dalo izulu nomhlaba, please Nkosi yezulu siyakucenga Nkosi. Cela ungenelele Nkosi kakhulu. Ndiyacela konke ukuba ungathi ngosincede
ngokukhawuleza ngoba ixesha lethu lisiphelele. Sicela konke ngegama likaYesu And as for Kristu. me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be